Ngiyanibingelela la sisendaweni enkulu kwindaba enkulu sizoxoxa indaba enkulu. In the bank Yawo igama mina ngumama wavuka ekufeni kodwa ila kuzala nguthola inqaba wakwamncube eMtuba ekhaya kuseMtuba bangazi ngelikavu mavuka ekufeni igama engaliphiwa inkosi yamaNazaretha uNyazi ithumela umvangeli uXulu awamakhathini le empunyweni emnothweni khona eMtuba. Angazi ngiqale ngaphi kodwa nje ngizokhuluma indaba kaShembe mina uNkulunkulu bukaShembe bengasonti mina phambilini bengumuntu nje wasemhlabeni enziwa umhlaba notshwala bengiphuza. Mangabe ngixoxela indaba kaShembe bengiyaye ngithi zinganekwane lezo, ngiyaye ngithi ngifuna ukuthi ngibone mina uShembe kwenza kimi uNkulunkulu bakhe kuqala. Okuze kwahamba kwashaya unyaka 2024 uShembe uNyazi ngibone 2024 ukumbona kakade ngibuyile nje ematohweni ngisekhaya ngawufika kulesihlanu zazu-6 ngeyi-7 zawu-April 2024 kwakuyisabatha sivuke ekhaya ikhehla lifuyile nje liney'nkomo endini bese ethi ikhehla awundoda ngoba ukhona ekhaya awukungibambisa inkomo siyijove la esibayeni siyibambe inkomo siyijove mabe siyijova ngisuke ngikhuluma into kade nginokuyikhuluma phambilini bengiye ngiye esontweni kodwa bangivakashe esontweni bengiye eNazaretha ngingelona iNazaretha ngizofike ngivakashe mhlawumbe enkonzweni yasekuseni ngilalele le nto ekhulunywayo umthandazo bengazi nokuthi khona umthandazo wesabatha-ke mina kodwa bengiyaye uma sekulalela injumalo kuthiwa uShembe wenza ukuthi nokuthi ngithi mina hayi izinganekwane lezi leyo nto ade ngibiza ngey'nganekwane lo msebenzi kaShembe. Ma ngitshela ikhehla ukuthi hayi mncube ngihalele ukuya esontweni namuhla athi baba siyeke ndoda inkomo hamba kuya esontweni lapho-ke ngisuke mina esibayeni ngithi mayithi ngiyogeza endlini uyayibona uma ngabe kuzofika mfethu le nto yokunqena noma adothi wenza into kufike nje into ekanjalo ithi le nto hayi ungabusayi esontweni awuthi ukuphumula kancane. Ma ngisaphumule kungena ingane lapha izonokha lapha endlini ifike ngibuthi hawu baba uthi umkhulu angizobuza ukuthi kanti awusayini esonto umthozo esontweni ngithi mina hamba usho umkhulu ukuthi ngizobona emini eNazaretha kusonto ekuseni nasemini ngizobona kuyasemini inkonzo. Ngiyaye ngithi bhuti mina uma ngixoxela umuntu igengeza ngemuva kwethu naye ngangami ngithi mina singayivami lento yokuhlala ekhaya kuyisabatha ungayi esabatha ngokuthi ingekho into ekubambile ulove it ngoba ngiyacanga ukuthi bani mhlawumbe ngaye esontweni lanto angivumelanga ukunqena ngaba singehlekanga lesi sigameko ngoba ngangiyobe ngisesontweni ayingeke ngifice le nto. Ma ngabe ingane isihambe yotshela umkhulu ukuthi ngithi ngizobona emini ngisuke mina lapha endlini ngihambe ngendlini kwagogo ngafike nje ngaphaka ukudla ngadla ma ngiqeda ukudla kuvele kusuke bhuti njengoba sikhuluma nje nawe kuvele kukhuluma umuntu endlebeni angimboni athi lo muntu uyayibona imithi kade ngiphuza ngayo kade ngijova ngayo inkomo esibayeni nobaba ngivume ma ngithi ngiyayibona le mithi ma ngiqalaza ngibona ukuthi akukho muntu la endlini ngedwa lo muntu akhulume endlebeni ethi hayi le nto inakho ezwayo hayi ukuthi mhlawumbe uyaphupha awuphuphi ngikhona lo muntu okhuluma endlebeni angimuzwa ngizwa nje amazwi kuphela ngigcine ngivume ngiyayibona le mithi ethi thatha lo ngesigubhu esibomvu uphuze wayesho idibha-ke likhona bhuti idibha ley'nkomo ibizwa nge-tactic i-Caglic spray ngey'gubhu ey'bomvu mina u-1 litre walelo dibha bhuti ubuye esiswini. Ma siphendulana nalo muntu ngimbuza ukuthi ngiliphuzelani le dibha athi ayiliphuze nje ngenqabe ngithi nawo ngizobe ngiyayibulala uma ngidla ushevu. Ma ngithi ngiyophuma emnyango ngizama ukumdikila phela lo muntu la mazi bhuti ayikhuluma endlebeni yabona uma ngabe imayikhi ingasethwanga kahle ayikhuluma ephindeke endlebeni amazwi aloya muntu yabona wathi uma ngabe ekhuluma kube kuhlungu endlebeni gcine ngibuyele lapha manje emthini enkomo ngifike ngithatha idibha leli ngilivule ngilifake esiswini ma ngiliphuzile lisewafu akhulume lo muntu endlebeni athi liphuzele ngiliqede le dibha ungashiyi ngiliphuze bhuti lonke idibha ngiliqede. Ma ngabe sengiqedile athi hamba kuyendlini yakho yolala uthe ufuna ukuyolala ngiphume bhuti ma ngabe ngiphuma nje endlini evele ngiqamuke lamazwi enqamuka amazwi phuma ma ngifike ngiyafika endlini mina ngithi ngiyalala embhedeni sisho sisi ukuthi khona lento oyifakile engalungile. Uyabona ma ngabona umuntu mfethu ewasha eshuka impahla nakwangathi khona umuntu ongishukayo esiswini ngendlela ushevu ongilimaza ngayo ngiyibhonqa mfethu embhedeni ngiyibhonqa ngibona ukuthi kuyabheda suke lapha endlini yami ngejubane ngibheke ekhehleni le nto ngiyenza ubaba ukhona egcekeni esalukwazi siyadayisa-ke edrobheni sasiyodayisa ubaba ubona ngingena nevalo endlini mina ngiyamtshela hayi mzila nkathi anakusengenza inkinga ubaba athi yini ndoda ngithi mina sekudleka ushevu abuze ushevu usuka ngani ngithi hayi khona umuntu ade ekhuluma ey'ndlebeni ngilapha endlini kwagogo kade siphikisana naye seze wangihlula lidideke ikhehla lithi ushevu mubi lo ushoyo ngithi mina hayi idibha nginqube sengiliphuze lonke ma ngisho njalo mina bhuti lisho libe libuye idibha ngomlomo
asuke ubaba kusho ukuthi okudideka ethi endlini kwagogo wayethi uyobheka ukuthi ngiqinisile yini. Mayethi wathi ngabe ngene endlini kwagogo evula isivalo waphambana nesigubhu sedipa siyaginqika se-empty. Abuye eze-ke mayefika kimi endlini kimi imhlathi sihlangene sengiyadlikiza sekuphuma amagwebe emakhaleni nasemlonyeni. Adideke kubaba hawu ndoda wafuna ukuyibulala kwenze njani? Athatha ucingo ubaba ufonele ekhaya komama kwaMfeka ngizalwa kwaMfeka umama ongizala uMamfeka. Sakhelene nekhaya komama khona apha eMtuba. Afonele omalume baba hayi bofo sibali phuthumani nizongilekelela nangishana nedlu chef la. Ezuba kweza umalume ophakathi. Afonele ubaba uNgidi banokuhlala nalikhehla beyiphuzele ngoba bose umuntu wasemhlabeni. Afika ubaba uNgidi bhuti mangabe esefika ubaba uNgidi amandla mina bhuti ayephela kodwa nje amehla ayibona yonke into ngoba ngikhumbula yonke into. Even nodokotela bengisola ngokugula ngangibakhumbuza ukuthi ngani wena wawukhuluma kanje. Mayefika umalume ngiyaqhaqwa-ke sengiyiswa endlini. Yabona bhuti mabe ngingana amakhosana imoto ngiswa kuyo. Uvele bhuti njengoba ngimile kanje kuvele kuphuma umzimba kimi. Kuphuma umzimba ngihlukane ngibe mbili. Lo mzimba uphume kimi uma njengana inkosana uqede ubheke ngakimi lo mzimba ungibuke. Ngicabanga ukuthi noma mfowethu uyazazi nawe esibukweni. Ngeke uzuhlule umzimba wakho ubone esibukweni. Mangibuka umalume ngibuka ubaba ngibona ukuthi lo muntu ophume kimi abamboni. Lo sephume kimi emzimbeni. Uhambe lo mzimba esangweni futhi. Esangweni kwanginobhuti abawu4. Umuntu wayibona bhuti mangabe seshonile uyezwa ngisho inkulumo mina ngazi ngami lokho. Labo bhuti ngafe ngababingelela ngaloya mzimba ophume kimi. Fe ngababingelela ngabuza athi abafowethu kumele kanje sangini lo muzi. Ubaba kathandi ngibuya nje ekhaya. Uyayifuna umuntu mayezela ekhaya angene. Wangathi mfowethu ngibathukile labo bhuti. Babe ngingenela ngenduku sibanga nje leyo nto leyo. Bashalwe umzimba lo sesangweni silwe bhuti nalawo bhuti silwe babe ngiphethe ngenduku lezo kudala imgangelo. Kuyenza futhi mawuba ulwa nabantu beyidlanzana uthola umunye usengemuva kuwe. Mangabe lo ngemuva ngizwe ngishaya nje kakhulu la ngenduku ekhanda. Bayengishaya ngenduku sengilwa ngiyaxega ke manje akusavikeki. Mina bhuti ngashawa emphefumulweni kwalimala mina. Ngakho bhuti mina ngiyaye ngithi ushembe uNkulunkulu kimi. Lento engikhuluma ngayo mina ingozi khona inwele ngoba ngimbambathile lapha ekhanda namanje ayikhuli ngiyiqambe bese ngiyigqisha lapha. Kunomgodi ngashaya emphefumulweni kwalimala mina amanxeba abonakala kimi. Khona lapho masala nalezi insizwa ngizoqhuma isibhamu. Ya mabe sesilwe bhuti nalabantu sebengishaya ingozi ekhanda ngizwe khona lapho kuqhuma isibhamu. Maqhuma isibhamu kanti wedwa lezi insizwa engemuva uyangidubula. Ngoba ngidubula bhuti kulimala mina esidudini ngqondo. Angidubule ngizwe ukuthi amandla siyaxeka akusalula kahle. Yeah. Mangabe sesilwile nalezi insizwa bhuti sengilwa lo ngaphambili wezinsizwa ngoba ziwu4 lezinye ngemuva zimbili abantu mama belwa bhuti beyidlanzana uthola abanye sebengemuva mama umlwa nabo. Lo ngaphambili wedwa lezi insizwa angibazi labantu ngiyengizama ngisho ukucabanga manje umqondo ukubuyisa ukuthi ngizobakhumbula kwantu abanjana asibuyi isithombe sabo emqondweni. Lezi insizwa engaphambili ethwedwa abemethu ngishaya ngenduku ngoba bengishaya ngenduku. Emethu ngishaya ngenduku ekhanda ngiyivala induku bhuti. Izizwa ngigabha onyaweni njengoba nginengozi nje lapha. Njengoba uyibona ingozi le. Ngoba ubona kanje ngoba ngilimele kanje. Ngoba ngilimele nje kanje. Yebo, ngangishawa izo lezi insizwa emphefumulweni bhuti lo mzimba wesibili kwalimala mina. Mabe sengopha sengiyezwa ngiyahluleka ukula kwami akusalwe kahle. Ngivele ngiwe phansi ngamadolo bathi uthayi bafethu asingasali manje seniyangihlula asiyeke ukulwa. Bebaleke bhuti. Imoto iphume ekhaya mayiphuma imoto ethi iphuma nami. Iphuma nesidumbu lezi. Mayizofika imoto esangweni ubuye lo mzimba wadulela esangweni imoto wabamngidi imoto idouble cab Nissan. Ubaba nomalume babehle nomzimba ngulanga sithi angemuva babongide driver bo ipassenger sithi ngenamuntu. Ubuye lo mzimba wadulela esangweni ungene phakathi emotweni lapho ungene kimi futhi. Ya silwe ke bhuti nalabo bhuti manje sebalekile imoto masingene ngaphakathi sengenile emzimbeni futhi la emotweni ngoba lo mzimba wangena ngale window wangena kimi futhi ngahlangana futhi. Ekhaya mawuphuma bhuti kunomuzo kwaMantengo sesangweni omakhelwane umuzo olandela omunye umakhelwane kwaMthetho. Masingakamthethwa ngiqale mina manje imhlathi ivule ngithi ngiphume ekhaya sengidlikiza imhlathi isihlangene. Ngiqale ngikhulume manje lapha kubaba ngithi mina imizila nkathi sengiyehluleka ngeke ngisafike eclinic labantu ade ngilwa nabo sebengihlule oyedwa usezongidubula. Amisa imoto baba ungidi ubaba bethuka bona bayithi umqondo uyahamba kimi. Abuza ubaba kade ulwa nabantu kuphi indoda ngithi mina kade ngilwa nabo esangweni sebebalekile. Qedwe kusho njalo futhi mina ngitshekisa intamo uphume ke manje umphefumulo. Ngeke ngidabuke mfowethu manje ukuthi umuntu khona umuntu othi akakusaba ukufa.
ngoba mina bukho ubuhlungu esengaye ngabuza obudlula lobe ngabuza mhla umphefumulo uphuma esidunjini kimi waphuma ngalele mina bhuti umphefumulo. Umoya bhuti mabe uphuma emzimbeni womuntu uphuma ngazo zonke indawo enembobo ngisho emakhaleni nangeziqu zobo uyaphuma. Kangakuthi mina bhuti ngangikhala ubaba nomalume ngibadonsa ngempahla ngibathi ukuthi baba ngilekelela ngihamba naku ngizwa umphefumulo uyaphuma. Uyabona uma uphefumula bhuti umoya uyawukhipha ufake. Mina kwangathi awungasadonseki ukuthi ungene kwangathi khona nje into ewudrenayo kimi. Uphume bhuti uma uphuma umphefumulo kuphinde kuphuma umzimba futhi angithi njengoba ngithi driver la emotweni ipassenger sijaye namuntu. Uphume lo mzimba uhlale ngaphambili oyimi futhi ugqolozela isidumbu ngemuva. Mangitshengisa intama ngwela kubaba emathangeni lapho maye ngibambe ekhanda ubaba ngithola nginengozi ngiyopha. Abuza ubaba hawu le ndoda ntilinyaza ubani kangaka manje ishawa ubani nini. Bona bagcine mina ngibatsho ukuthi abantu sebebalekile abababonanga labantu babebonwa yibingedwa. Umalume athuke nayithi ayisibala umphendula umshana ngizwe ngathi ngibamanzi nami la. Maye ngiphendula umalume ngemuva ngempela ngidutshuliwe futhi ngiyopha. Abuze ubaba ungithi ethi awuncube nakho sifelwa ingane so thina nginina wale ngane ngoba unini uyishiphile right. Athi baba hayi ngithi shaya imoto sami ngithi shaya imoto sami sofika eclinic. Mayefika mangabe usuke eclinic bhuti nakho uza kwamsane usuke ekhaya kuseduze futhi awupheli u30 minutes kuyiwe eclinic. Kodwa nje nakuzaneni ekhaya nakho eclinic mina ngafika sengithule. Mayefika ngaphakathi ubaba amane sengifaya ngaphakathi isikhathi bhuti ngozokhumbula zinga9 lento engiyaye ngithi mina umuntu angavami ukuhlala esontweni ukuhlala ekhaya kuyisabathe engayile sabatheni ingekho into embambile. Silo bhuti nale namba sifika lapha enginakho ze clinic ngifake ngaphakathi abuza amanesi kwenze njani baba kumfowethu achaze kubaba hayi udla ushevu. Bethi chef muna akawudlile. Ethi baba hayi idipha akadlile. Bese buza amanesi ethi igama la lazi ethi baba hayi igama la asilazi kodwa thathani na iphone yakhe nibheke. Likhona lapha kade lisendele umzawa wakhe kade efika nalo ngolesihlanu ngoba liphuzile ekseni. Engene efonini amanesi ifoni angize ngayikhiya ke mina bhuti. Maye engene ethombeni eyithele kulo lesithombe sedipha ebuza uyileli dipha. Athi baba yebo bese ethi amanesi asikaze sibone umuntu ephuze lidipha uphuza into engana mhlawumbe umfowethu. Achaza ubaba ethi hayi 1 liter wonke usesiswini. Ngaleso sikhathi bhuti inesimali khuluma le nto ngiyalibona. Ngiyezwa kuthiwa kushona isidumbu ngangisibona mina sifile. Ngitshelele inesi ngiliphikise ngangize ngikhulume nabhuti umuntu ngize ngimthinte lona inesi ngilibamba into othi hayi ngikhuluma iphutha ngalomzimba abangaboni kube ngathi umuntu uyangiziba mangikhuluma naye. Mangabe leso ngikhale bhuti vele inesi livala ikhethini la liphendukele kubaba nakubaba ungidina ngumalume ngithi manje bo baba ngoba senikhulile anibonanga nisuke ekhawuthi lo bhuti akasekho useshonile. Ubaba iphike ke mfuthu leyo nto asusa umsindo lapha eclinic kuphikiswana makuphikiswana agcina amanesi ubaba uyaphika ukuthi ngishonile bamtshela ukuthi awubaba nathi sikufundele phela siyakwazi ukubona umuntu ongasekho. Baba iphike lento agcina amanesi ethi hayi baba sicela ukuthi sikubizele iambulance ongcono hambe yohluleka esibhedlela ngoba uthi ufuna udokotela wena thina usikholo. Ifonelwe iambulance makufona kahlabisa uyabona bhuti ngalomzimba mina ababe ngawuboni ngangizwa ngisho inkulumo efonini ukuthi lo ophendulayo ukuthi iconversation inkulumo engangibaphendula mase bengisola ukuthi ngiyagula ngangibatshela nje udokotela ngithi ngano ukhuluma kanje namanesi ngithi wona wawukhuluma nje ngesikhathi sokuthi bexa ukuthi ngani wawungasekho impela ngaleso sikhathi wawuzwa kanjani ukuthi imizimba emibili ngangisibona nje isidumbu sifile. Maye leso simo afone inesi malifona lifonele iambulance athi lo ngale kwahlabisa hayi ama-ambulance awekho asaphumile ayolande abantu kwezinye indawo ambulance engakhona ukufika eMtuba izofika ntambama ngo6. Livala ifoni inesi liphendule kubaba hayi baba iambulance ithi izofika kusasa ngo6. Avuma bathi hayi kulungile ngizoyilinda leyo ambulance enishoyo. Into mina bhuti eyayidoma ubaba umqondo nomalume ukuthi bengathathi incwadi yasesibhedlela la eclinic bengifaka emotweni kababa ungithi bese bengiphuthumisa angazi kodwa ngiyathi mhlawumbe ushemba esafuna ukuyiveza. Ifika ambulance mayifika ambulance ntambama ifika ngabo 6 ngicabanga ukuthi bhuti uyazi ukuthi ambulance ayimthatha umuntu ongasekho. Ambulance makuthiwa nje khona kade kwenzeka ingozi yathola kusenomuntu oshonile ambulance ayizingamthatha lo muntu. Kodwa lezi nsizwe esenza ama-ambulance athi mayifika bhuti zafika zacheck isidumbu kimi zasichecka zasipopola zavele zasithatha zasifaka embhedeni zasiqhuba sisa ambulance. Mabe sisa ambulance nami ngiyabalandela ngalomzimba ngiyongena khona enakuzaneni eambulance. Idonsa ambulance iyofika wahlabisa kufika udokotela uNgubane. Udokotela oqala mina bhuti lo kwaqala uconfirm ukuthi ngishonile angisekho. Mayifika udokotela uNgubane avele nje isidumbu ikhona into efaka udokotela emadlebeni bhuti abachecka ngayo. Mabe fika udokotela uNgubane angichecka vele athatha ucuna ifonelele kwahlabisa la sisuka khona. Athi awunenzelani ukuthi nifonele ambulance nifone umuntu ongasekho. Anazi ukuthi ambulance ayibizela umuntu ongasekho. Amanesi bhuti ezama uqamba amanga ngale clinic ethi hayi dokotela lo muntu usuke lapha esaphila kithi ngenze kuyothula endleleni.
athi udokotela uNgubane athi hayi mina lo muntu mangimbheka kungenzeka ufike ngasekho nakini bese shonile vele indlela kayiyo manje. Avala ifoni udokotela aphendukele kubaba ethi hayi baba uNcube le ndoda isihambile. Mina bhuti bengiqala ukubona ubaba ongizalayo ekhala 2024 ekhalisa ukuthi ngishonile. Akhale bhuti udokotela mathi ngishonile bhuti naye ngangize ngimdonse ngempahla ngangize ngilikhiphe ngishize. Kwakungekho kimi ukuthi ngishonile ngaloya mzimba ngangibona nje mina ngiphila ngoba impahla ngangiyigqokile esidunjini ngangiyigqokile nangaloya mzimba loya into eyenza ukuthi mina ngingayikholwa indawo ukuthi ngishonile. Kuphikiswane lapha ke manje ubaba susa umsindo ubaba mesho bhuti imthambo umuntu unemthambo emzimbeni uthi mina imthambo ubaba esingange mina uqumba esikhumbeni ngaphandle ngikuhlaza. Dokotela uNgubane lapha abona ukuthi baba ususa umsindo akayikholwa futhi lento alande x-ray mayilandwa ngifake yona ngaphansi lapha emhlane. Leyo nto yenzeka bhuti leyo process ngiyayibuka. Mayifakwa le nakhuza le x-ray emkhombisa ingaphathi udokotela ethi baba uNcube yabona lento enakhuza egelezayo engathi imnyama ngaphakathi. Inyongo lena isiqhumile kumfowethu uyonakala manje. Ubaba still athi mina ngikholwa leyo nto lokho. Ngifuna udokotela angitshele leyo nto lokho. Kuphikiswana mangabe kuphikiswana mfowethu awususe kubaba umsindo khona lapha enakhuza kwahlabisa ke manje. Nakhona futhi udokotela abone kube nomama kwamthethwa bhuti wani umthetho wakhona lapha eMtuba kwaqubuka. Usebenza reception kwahlabisa abantu abakhona labo kwena manje. Athi lo mama dokotela ngoba uyambona lo baba uyanakhuza unomsindo kungani singazama plan simise engwelezana khona wonke udokotela nomhlophe uzomthola. Lo mama uyiNazaretha usebenza reception wahlabisa. Dokotela avuma ethi kulungile ake senzeni iplan ukahambe kwengwelezane lapho. Inkinga la ikhona akekho umuntu ozongixhuma imshini ama-oxygen. Mangabe kanjalo ke ubaba kuphikiswana bemtshela udokotela bethi hayi baba sisacela ukuzamela umuntu owazi ukuxhuma le mshini asinayo thina la kwahlabisa. Mangabe kanjalo mangabe ubaba semtshelile bemfonela umuntu owazi le mshini bathi bazomsusa emseleni le mawubheka eMangosi umhlaba yalingana isibhedlela kuthiwa emseleni. Befonela umuntu owazi le mshini udokotela mayifona bhuti efonini nayo inakhuza i-phone call ngangizwa. Na ngangimtshela udokotela masengivukileke emakhazeni ngabuya ngazomtshela ukuthi madokotela uNgubane nokhuluma kanje usuku lokuthi wathi kanjani bhuti ngoba wawusushonile impela ngaso sikhathi. Athi lo ngale wengwelezana ethi inakhuza emseleni lo fonela wale mshini ama-oxygen athi ngizokhona ukufika kusasa mina lapho ngo9 ngiyasebenza. Phendukele kubaba udokotela vala ucinga atshela ubaba bamncuba ukuthi umuntu esimlindile wale mshini uzofika kusasa ngo9. Athi ubaba kulungile ngizomlinda dokotela. Esuke bhuti udokotela athi hayi sacela ukuthi-ke baba sinisuse lapha nomfowethu lapha eyodileni nazo zonke iguli ngoba phela abanye abantu bayezwa lapha abalalisiwe ukuthi bahleli nomuntu ongasekho omunye uzocindezeleka athuke. Besuse bhuti yabona mangabe besusa besise eyodini kuneyodwa umuntu alinda kule undertax mangabe seshonile nakhuza esibhedlela. Iwodi njalo elithi alibe lincane. Kulelo wodi bhuti sahleli sibathathu kwakubaba kuyilo mzimba abangawuboni. Ubaba bhuti akazalali wayelokhu ekhala ubusuku bonke. Ngigcine ngikhala ngoba bekhala lapha eGadi Sidumbu. Ngiyakhala nami ngizama ngisho umncengo baba ngithi nayi mzila nkathi ungakhali kanjena ngiyaphila mina ngishonile. Ubaba mangibona kungathi kuyangiziba. Ngisuke la ubaba ngimshiye ngihambe ngiye emanesini lawo. Nawo ngangize ngiwadonsa ngempahla ngathi uthi hayi tshelani baba ngakhali kanjani ngiyaphila mina. Ngibuye futhi ngizohlala naye baba lapha ngikuthi anginakwa phela. Afika lo muntu wazi le mshini lona. Mayefika wakanakhuza wakandlovu laba wazi le mshini. Mayefika lapha afike asicheck isidumbu asicheck avele kudokotela uNgubane afike ambuza ukuthi hawu nangibizela umuntu ongasekho lo muntu andibonayo ukuthi akasekho. Udokotela uNgubane amtsheleke lo baba athi hayi sicela ukuthi uhambe nalo baba umise engwelezana ufike uneza udokotela omhlophe thina akasikholwa la futhi unomsindo uyasiphazamisa ukusebenza uthi ufuna udokotela omhlophe. Fike lo baba bhuti ayixhume kimi ama-oxygen avele ehlisa iblue wangikhumule nje afake kinakhuze inalithi lapha emthanjeni afake uyabona bhuti okwamagesi lokuthiwa ama-oxygen okubomvu kwaku-12 mina okwanginakhuza ukuphefumulisa isidumbu sami. Fakwe mabe sisa ambulance isidumbu nami ngiyasilandela ngiyongena khona ambulance. Idonsa ambulance bhuti iyofika engwelezana mayifika engwelezana sifike e-ICU. Leyo process bhuti idlala ngiyayibona mina ngoba ngithi mina bhuti umuntu ngidabuka umuntu osathuka ushembe ethi ushembe umuntu ngithi mina ushembe uNkulunkulu ngoba ngambona kimi. Masifike engwelezana sifike la kudokotela uRahman India noNdimandi sifike vele e-ICU. uNdimande lapha bengicheck umzimba bengicheck avela uNdimande athatha ucingafonele kwahlabisa ethi hawu nabiza ambulance ibizela umuntu ongasekho anibonanga lo muntu useshonile asekho emhlabeni. Unaku udokotela uNgubane ngala kwahlabisa athi hayi dokotela lo muntu simbone ukuthi akasekho inkingi lo baba akakholwa ukuthi leyo nsizwa isishonile. Avala ucingo
uNdimanda vele ehlebela India lelo Rahman kube yile litshela ubaba uthi hayi baba le ndoda isishonile avume bhuti ubaba mabe umtshela kanjalo ke akhale qale phansi baba akhale udokotela ngesikhathi la uNdimanda ethi mina betshela naleli India bekhuluma ukuthi angisekho ngiyazama na ukubaphikisa ngiyazama ukubaphikisa lo mzimba abangawuboni ngabathi uthi hayi iphutha lokuthi ngishonile mina ngikhale bhuti ubaba wavalisa phambi kwami isami isidumbu wangithakazela ubaba waqeda wathi hayi ndoda kulungile mawuthi yona ndlela ohamba ngayo lesengihlulekile nami sengiyahamba ngiyobikela uNyoka ukuthi awusekho ekhaya ngikhale ke mfowethu ngikhale mina babeplan ukuthi bhuti bazongikhipha ngakusasa ekuseni ngiye emakhazeni ahamba ubaba mayehamba ubaba mayophuma eminyango kube nento ethi miyethi ngimangimlandele mayethi uyahamba baba lento iphinde ithi kimi isidumbu sosala nobaba mangisishiya sodwa ngibuye futhi ngizohlala eceleni kwaso inkinga sasingathinteki isidumbu nganginele ngithi ngiyasondela kuzo kube ngathi siyaqhela yabona futhi mazohlanisa omayibuthu banqamle phansi bese ubahlanza kuba khona ohlehlayo kwakuba kanjalo noma ngangisibona ukuthi esami sihlehle ubaba mayihambile futhi kube isikhashana kuvele ngenisa umuntu la iICU shuthi wayigula kakhulu na uzolaliswa mayifika lo muntu lapha uyafika imbhede igcwele ngicabanga ukuthi yazi ukuthi imbhede nakuza esibhedlela noma eyodini uyawufika ngeambulance lo mbhede kuba iambulance uqhutshwe ngawo uyise eyodini ufika uthulele khona eyodini bese lo mbhede lona kwiambulance ubuyela back kwiambulance mayefika lo muntu imbhede igcwele ayisikho isikhala sakhe esongena yena ivele India mfowethu lelo uRahman udokotela akhomba umbhede onami ethi hayi akabe phuma loyana ebemakhazeni ngwavela ubaba wakhe bese sikhulumile naye kubiza ubaba kwaMthetho abanongoma eziphambaneni lo baba futhi usebenza emakhazeni asengwelezana afike lo baba sebemfonelile vele uza nembhede wakhona la emakhazeni afike bemtshela ukuthi Mthetho sithathela lesi sidumbu sibe semakhazeni esami isidumbu bhuti mina safaka phambi kwami kulesi sikhwama lesi siyisaka esi-cream white esinoziphi lapha phezulu bebambisane sasibanje udokotela uNdimanda naye baba Mthetho bembambise bengifaka isikhwameni sivale nakuze isidumbu siyiswe nakuzana emakhazeni uyabona mangabe lo baba eqhuba umbhede wesemakhazeni baba Mthetho ngangize ngiye phambi kwawo umbhede ngithi ngiyovimba ngizothi nguvimbile umbhede nguze usukhala ngemuva nawe usedlulile futhi kimi phinde ngiphenduke ngimlandele ngihambe ngiyakhala mina afike emakhazeni mayifike emakhazeni ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi obaba babelanda umuntu emakhazeni bazokuthi umuntu bamthola enethikithi kubhozo elinegama lakhe isibongo iID number usuku ukuthi ungeneni nesikhathi nokuthi uzophuma nini lelo thikithi mina bhuti nginalo ngabuya nalo ekhaya lelo thikithi elibhalelo baba ithikithi alifake kubhozo aqeda avule ifridge afake khona emakhazeni bhuti ama-fridge akhona kuba neletha nenamba mhlambe A1 A2 esami isidumbu nasase B12 sasivalele ku B12 avule lo baba sifake phakathi masifaka phakathi isidumbu kungangeneki la kimi ngihlale ngaphandle mangihleli ngaphandle angimili ukukhala khale ngabe ngikhala mfowethu uhambe nje isikhathi mina bhuti ngani mangiphaphama emakhazeni kwangathi ngene izolo esibhedlela kwangathi ngene izolo angazami kwase kuphele 5 days ngilele emakhazeni mangabe sekuleso simo bhuti lo baba lona mangabe sevalile emakhazeni ahambe abuye ubaba bhuti ubaba mayebuya ngeke uzodidwe mfowethu umuntu wasekhaya ekhuluma ngaphandle kwendlu uma usendlini uyozwa ukuthi usibani ngeze mawumazi ubaba mina ngimuzwa ngeze ekhuluma ngaphandle ukuthi nangokubaba eze ubaba eze mangabe ubaba efika makuvule kumnyango mina ngijabulisa ukuthi hawu ubaba kusho ukuthi usezongilanda uyabona ukuthi ngiyaphila baba mayengena lapha emakhazeni afika ngibingelele umuntu futhi emakhazeni mawuthi uyaya kuyobheka umuntu wakini mhlambe khona umfweni ombona kuya kufika emakhazeni benivulela isidumbu benibuza ukuthi kusenguye umuntu wakini lo ubaba bemkhombisa isidumbu bembuza bamncube kusenguye ngithi ndodana athi ubaba kusewuye bese bethi hayi sicela ukukudedela kancane ke ukhulume naye ngoba uthi ufuna ukukhuluma naye asuke baba mfethu ubaba akhuluma inkinga bhuti athi ubaba hayi zilankatha khambule ungaphatheki kamfana mnjobo la emakhazeni ngizoza ngizokukhipha ekhaya sesiyaqeda ukulungisa so hamba sikufihla ngizokukhipha la emakhazeni ngivele ngikhale bhuti ngikhale futhi ngikhaliswe lento ukuthi hawu ubaba kanti akakholwa ukuthi ngiyaphila mina mangikhala mfowethu asuke ubaba avalelise ethi uzobuya kusasa ubaba mayivalelisa mfowethu ngisuke ke manje ngithi ngiyamlandela ngithi ngiyaphuma la emakhazeni ngiyamlandela mayephuma mfowethu ubaba mayephuma emakhazeni mangithi ngikhale ukuthi ngiyamlandela mayefika ubaba emakhazeni kube sengathi khona umuntu amgegelayo uyabona mfowethu mawuzongena endlini noma kukhona umuntu umqhelelayo niphambane kwenzeka into kanjalo kwemehlweni aphuma ubaba kuvele ngene inkosi unyazi lezulu lekhona la ingena khona la emakhazeni
mina ngangithi ubaba ugegelayo ngoba yangena nje ubaba eqeda ukuphuma. Yangena bhuti igqoka umjivo obomvu, ifaka imbatha lengwe, ifake nebhandi leli lifaka esweni mawuvunula, ivunulile. Ubhoka ifike ilibeke la eminyango, isuke ibamba umnyango ngapha nangapha. Ingivimbe ngoba ngifuna ukulandela ubaba. Mayingivimba ngendlela engangigijima ngayo bhuti, ngafika ngabhreka duze kwayo inkosi ey'nyaweni. Mangima lapha ngibhreka kuyo, ivele inkosi ithi hayi ungamlandeli ubaba. Ungamlandeli ubaba, phindele emuva hamgada isidumbu laphana. Mawukwaphuma la umuntu oganga uzokuthatha. Mawukwaphuma la hamhlale lapho ugada isidumbu. Ngizobuya mina ngulanda ungaphumi lapha. Ngidideke-ke mina bhuti uthawu. Phela lo muntu lo abathi uShembe mina ngimaze ey'thombeni nasemafonini. Lapho ufuna ini la emakhazeni. Aphinde futhi bhuti mase ezohamba athi ungaphumi la emakhazeni ngakabuyi. Ngizobuya ngizokuthatha mina. Ungaphumi. Awuvale bhuti umnyango la emakhazeni ahambe. Mangabe ehambile uhamba isikhashana bhuti. Mahamba isikhashana aphinde ebuye futhi. Mayesebuya ukhona lo msindo bhuti esiwenza mangabe siyohambeni. Uhambe kuhlatshelelwa, kushawa igubhu, kushawa nembomu. Lo msindo nguzwa ngaphandle emakhazeni. Ngufanise lo msindo. Mangufanisa lo msindo futhi ngizwe ukuthi umsindo wamaNazaretha lo. Kwakuhambe kuhlatshelelwa kuthiwa bongani uJehova ngoba elungile. Lokhu kuphinda leyo nto leyo. Mayikhulunywa futhi le nkulumo lokhu kuhlabelela ngiyakuzwa ukuthi hawu amaNazaretha ayekhulume nomsindo kanje. Uze lo msindo futhi mase kuzofika eminyango unqamuka umsindo. Kuphinde kuvele yona inkosi futhi unyazi. Isagqoke njengoba yayigqokile lo mjivayo obomvu nayo yonke into ayivunulile. Ivele ingimemeza ngegama lami bhuti lasePasini Straight. Ingimemeza ithi woza lapha mntana woza kimi. Ngigijime ngifike ngiguqe phambi kwayo, mangiguqa phambi kwayo. Isuke bhuti ithi asiphumeni la emakhazeni asihamba ungilandela. Khona la ngifuna ukukhombisa khona. Masiphuma futhi emakhazeni mhlambe sayanyathela izitepe ezo5 ngilandela ngemuva inkosi. Kuvele kushintshe kube ngathi siqhamukele endawo bangawe ithafa. Yayihlaza la ndawo nje iqondile. Inotshani obukhulu obuhlaza. Siqhamukele kule ndawo ibuza inkosi ithi uyabona ukuthi sikuphi la? Thi ngiyayibuka mina le ndawo angaze ngize ngibone indawo. Ibuza ukuthi awazi uyibone indawo ukuthi mina angaze ngiyibone ngiyaqala ukufika kule ndawo. Ithi bukisisa kahle. Yabona bhuti ngithema ngiqala mina ukuya eKenana last year 2025 January. Ngafike ngatshela umvangeli uXulu ngathi mina baba le ndawo sasikuyo nenkosi yayithi ayibe kanje. Le nkungu ebaseKenana nalapha yayikhona. Ngisuke ngize ngisho ngayo inkungu ngithi mina baba kunande inkungu lapha iyo le ngixhophayo ngiboni lutho. Ivele inkosi bhuti ibuyisela ubhoko esinxeleni ikhombe kwesokudla isandla kuyo. Ithi buka ngapha esandleni sami unje ukuthi ubona ini. Mayikhomba bhuti kuvele kube ngathi inkungu iyaqhela kancane kuvele izindle engamaqhugwane. Yabona amaqhugwane lawa akudala khona ngiye ngwabona ezigodlweni isikhathi esidingi namakhulu. Makuvela lamaqhugwane ngithi mina ngibona amaqhugwane ethi abale unje ukuthi mangaki. Ngwabalela amaqhugwane ehlanga no9 ngithi hayi awu9. Isu inkosi ithi bhuti uyabona eqhugwaneni lokuqala kukhona inzala abantu yasebancubeni uyafisa ukuyibona. Ithi mina ngiyafisa ukuyibona. Ithi kulungile soshaya ikhwele izophuma ize la kithi siyibone. Ilishaye bhuti inkosi yayinima ngabe inkosi ishale la khwele yayifaka imini emibili emlonyeni. Ebese ifutha kukhala ukuthi viyo. Bayibona le mpempe abathi uvududu. Lela khwele ngiyangilifanise na ukuthi lalithi umsindo wakhona wawuthi alikhale kanje njengovududu. Izonele bhuti ngaqeda inkosi ukushale la khwele. Kuleli qhugwane ekhombe kulo kuphume phambili isalukwazi nekhehla nenqwaba yabantu. Labantu mabephuma bhuti laba besilisa balandela leli khehla beza bawulayini. Laba besimame balandela lesalukwazi. Beze mfowethu befike beme nje buqamama. Mina futhi sengeke ngayibona izalukwazi la esontweni namakhehla agugile. Angamboni umuntu ogugu ukudlula laba abantu. Mhlawumbe yedwa labantu mathi uyaqhamuka simbone nje ngoba sihamba kanje. Akekho umuntu ongama. Ebale sothi umuntu onjani ogugaza abe kanje. Befike labantu beme mabekhuluma labantu bakhuluma babuka mina. Bekhuluma into engayizwa, bekhuluma isikhashana bebuyele emuva. Ibuza inkosi ithi ubazwile labantu bathini? Thi mina hayi baba ngibezwa mina labantu lento abayikhulumayo ngizwa. Uyabona mangitshela ukuthi mina ifoni bengike mina ngiyisethe izilimi ama language. Ngifuna ukulalela ukuthi angizwe ukuluzwa lo limi lalikhulunywa labantu. Lo ngagcina lapha ngaze ngayizwa le nto ikhulunywa umuntu. Bebuyele emuva ibuza inkosi ithi ubazwile labantu ithi nayi baba ngibezwanga. Ethi asibayeke laba siyeqhugwanele elilandela kuleli landelayo kukhona inkosi yokuqala uSiyobe yasemancubeni uhlala kulapha nina ufuna umbone. Naye ngithi ngiyafisa umbone ethi sombiza naye uzophumezela kithi. Ambize futhi mayimbiza umbiza ngalo leli khwele. Alishaya likhwele viyo nakhona kuba sengathi bamlindile unele ngaqeda nje ukushaya ikhwele bephume futhi nakhona isalukwazi nekhehla nalenqwabe yabantu uyabona ukuthi uhamba nesizukulwana sakhe ngephume eqhugwanele lodwa nelenqwabe abantu
beze befike beme futhi nabo buqamama phambi kwethu. Nabo futhi baguge ngabe indlela. Befike nabo bekhulume nje kancane. Labantu ngangithi mangibalalela ngizwe ukuthi mathi wabona bakhuluma bodwa lento abayikhulumayo bengezwana. Inkinga ikimi, yimo ongabezwa. Mabebuyele emuva iphinde ibuze inkosi nalabo futhi awubezwanga ngithi mina angibezwanga bo lento ekhulunywa lapha ngizwa yonke. So inkosi ithi asibayeke laba siye kwelilandela kulele landela iqhugwane kukhona ugulugulo wakho lapha uStimela uhlala lapha. Mayemusho bhuti umusho igama la umuntu lo wesilisa amusho nezibongo uthi ontanga yakhe babembiza kanje saphila. Babembiza kanje. Naye uphuma isalukazi sakhona nekhetla lakhona nalenqwaba futhi abantu nakhona abaphuma kulo liqhugwane. Beze laba abantu befike beme nabo futhi bama nje endaweni eyo bamabuqama makithi. Bekhuluma futhi lento abengayizwa. Sebekhuluma isikhashana bebuyele emuva. Ayithi nalabo bezwanga ngithi nalabo babangibezwa mina. Ethi asidlulena siye kulele landelayo. Kukhona ukhokholozi wakho lapho kwaMgozi uhlala lapho. Yena afisa ukumbona. Uvume ngiyafisa ukumbona. Ethi asimbizeni naye uzoza kithi simbone. Alishaye futhi leli qhugwane viyo leli khwele lakhe. Nakuleli qhugwane kuphinde kuphume lolo hlobo labantu. Nabo bangeyaba indlela baguge nje ngaba indlela. Bekhulume kancane bebuyele emuva. Iphinde ibuze inkosi ithi waze afika kwelokugcina. Ithi kulela qhugwane lelokugcina kukhona ukhokhokazi wakho lapha eMadlamini. Ukhokhokazi eMadlamini mina bhuti uhamba emhlabeni bese ngihlakaniphile ngomfana ngimbonile. Ngase ngisile nje. Mayephuma ukhokhokazi laphana ngimboneke ukuthi hawu nangu uMadlamini. Eze bhuti mayefika phambi kwami into mina ngangilindele ngangithi ukuthi uzofika akhulume nje isiZulu ngoba ngikhuluma ngoba ngambona vele ngaze ngihlakaniphile ehamba emhlabeni. Mayefika ukhokhokazi usekhuluma ulimi olulodwa nalabo bantu angizamuzwa naye. Akhuluma umuntu uyambona futhi mangabe eqhelile kuwe ethethe izenzo indlela akhuluma ngayo. Ngangimbona ukuthi uyathetha inkinga ngamuzwa. Mayecasula ukuthi angimuzwa evele edondolozele ngendula akayiphethe ethi ufuna ngishayela ukuthi angimuzwa. Uzonele ngafika bhuti kimi mayesethi uyagadla kuvele kukhanye nje into umbani wezulu. Ukhanye phambi kwethu umchokhe nje umlahle lapha nje usuku umuntu echokha ugesi. Umlahle lapha lo mbani angakhona ukungishaya. Aphinda asukume futhi akhuluma lento engayizwa. Mangikhomba ukuthi angimuzwa mina eze futhi efuna ukuzogadla kimi. Enele ngafika futhi kimi ethi uyangishaya iphunda ukhanye futhi lo mbani wezulu umchokho ubulahle lapha. Aphinda avela asukume ke manje angijikijele ngaye indula akayiphethe. Maye ngijikijela bhuti naye induku ukhanye lo mbani kube ngathi uyayigoqa uyilahle lapha. Abuyele emuva yabona ebheke emuva bhuti wayehamba ekhuluma ikhona into enokwenziwa obaba abazalayo mase bekhulile. Uthola ukuthi uyathetha egcini uchitha nezandla. Wayehamba echitha izandla kuMadlamini. Aphinda aphenduka angikhombe. Ekhulume ephinde echitha izandla lezi ayongena iqhugwaneni. Iphinde ibuze futhi inkosi ithi nalabo futhi awubezwanga. Ngithi mina baba ngibezwa bonke labantu. Ithi inkosi kulungile ngilinda lapha ngisawukhuluma nabo mina. Yayifike bhuti inkosi eqhugwaneni lokuqala. Ubhoki libambe phakathi nendawo igoba ilalele. Ukuxokozela kwabantu futhi mangabe beqhelile ngihloma bekulela dodo. Uyeza ukuthi kunoxokozela kodwa noma ungabezwa bathi ngodiyeza kunomsindo. Kube nje ukuxokozela kwesikhashana bebuyele emuva. Adlule futhi kwelinye iqhugwane nakhona kube nokuxokozela adlule kwelinye iqhugwane awaqede wonke amaqhugwane abuye eze kimi. Mayefika eza kimi afika athi sengikhulumile nabo. Ethi yazi ukuthi labantu ngoba bekhuluma lento ngayizwa ukuthi bathini kuwe. Uthi mina hayi baba angibezwa. Ethi hayi bakubuza ukuthi ufunani la ngoba izinto ababekuthumezwa nemndenini wabo emanxubeni akukhona ukodwa sakwenza nje obusula. Qale ke ngibuze babantu isikuphetha usaphila nushonile. Sezulu nomndeni wakini la. Ngikhale ke bhuti, ngikhale ke. Mangabe ngikhala bhuti ithi inkosi hayi uyambona uNakhuza ukhokhokazi wakho ngoba eNakhuza ekujikijela ngalenduku eNakhuza kuthethisa. Ucasula ukuthi unahambe isandla salo uyamuntu vele inkosi ikhombe esinceleni. Mayikhomba kuvele bhuti kuvela umuntu wakithi emanxubeni usaphila enyameni. Lo muntu mayevela ngaze ngambiza ngegama athi mina usibani. Yathi inkosi yena uhambe isandla sakhe. Mangikhala bhuti kube sengathi inkosi ifunda umqondo kimi vele ithi uyayikhumbula insizolwana zesangweni ekhaya uqeda ukuphuza ushevu. Mangivume ethi hayi kwangebona abantu. Wayekhanda emehlweni akho kwangabantu. Kwakuyilezi izinto zakhe zivele zonke bhuti. Ilwane okuyizona izazingilimaza kwangabantu kimi emqondweni. Makuvela ngikhale kakhulu ke manje sengikhaliswa nalo muntu osevela lapho kuthiwa uye ngihambe isandla sakhe ekhaya. Ithi inkosi hayi sengikhulumile nokhokho bakho bathi angubuyisele ekhaya wena. Ithi phendua sibhe eMpumalanga. Masiphendua sibhe eMpumalanga ivela inkosi ikhombe bhuti indawo ebuqamama. Leyanda kwakhanya unayodwa lapha. Mayikhomba ithi uyabona la kukhanya khona kancane asigijimeni sofika sithola umuntu ozokuphelezela ekhaya lapha. Sisuke bhuti kulamaqhugwane manje sesiya kule ndawo ekhanyayo.
Uyabona uma ngabe futhi kuzokhanya ulight kagesi kusebusuku kunani imvula kodwa lifiliza sekumnyama. Siye bhuti kule ndawo inkosi ngiyilandele-ke emuva ngigijime ngiye ngize. Kodwa into enginkinga bhuti inkosi ayingagijimi yayihamba nje. Yayihamba idondolozela. Kodwa inkinga kwangathi yona ayihambi inhlabathi kwangathi ihamba phezudlwana nje komhlabathi. Ngendlela mina engangigijima ngayo bhuti kwafanele ngabe ngizinkosi ngidlule ngiyogijima ngaphambili kwayo kodwa ayingaficeki. Ngigijime kukhona-ke uma ngabe sengabafana thothi uzogijima thothi uzophetha umqhubushana isibhobo manhobhana. Mase ngizwa ngiphathwa isibhobo lapha ngikhokha umoya. Ihlehle inkosi ihlehle ibuyize kimi iqonda nami ithi ungaphumuli. Uma uphumula sofela umuntu esesishile lapha gijima kakhulu. Sigijime bhuti sigijime. Le ndawo bhuti ithe uma isikhanya eduze kwashintsha wathi siqhamuka la ebuhleni. Yabona ebuhleni la erank. Ngake ngeza mina ebuhleni khona lapha ngagcina khona kanye ungena kwami ngangifike khona erank ngizodrop abantu. Masifika lapha ubuye manje umqondo uthi hawu la ngake ngafika kusebuhleni. Size bhuti masongena emasangweni. Uyabona uma uzofika isitolo esimhlophe ngala kunobaba omkhulu khona. Mase singaleso sitolo leso-ke ifithi inkosi mana ngilinda la ngaphandle. Ngisafuna ukungena la ngaphakathi. Masingena ngaphakathi ebuhleni bhuti lapha ezansi kwakukhanya ngathi kusemini ogesi kodwa safika sekuhwalele kodwa nje ngendlela kwakukhanya ngayo kwangathi kusemini. Fithi inkosi ngilinda lapha ngaphandle mina ngisafuna ukungena la ngaphakathi. Ingene bhuti inkosi ngala ngakulendlu le nomfana baba omkhulu. Yayivula yathi mangabe isingena phakathi kuyo. Mayingenile lo mfanekiso phakathi lo wabathu abamkhulu uyayibona futhi makuzophephuka iphepha lifike lishase nje ocingweni. Wavula umfanekiso lo bhuti wasuka kwangathi upheshula umoya wafika wangena ngaphambili enkosini uNyazi. Ma ungena ngaphambili uqeda uphela umfanekiso ungabikho la. Mayenzeka lento bhuti ngethuke aze ngathuma ngama. Mangimile isuke lapho ke nakho inkosi iphume yenze lento iqeda iphume inkosi ithi ngene ethempelini zokuthola ethempelini. Ngize bhuti ethempelini njoba ngisho ma sifika la kwakusebusuku sifika la ebuhleni. Masifika mina ethempelini lele angithi lapha ezansi kunamatshe azungeza ithempeli. Masifika khona la amatshe bhuti ayingabantu befaka iMnazaretha beguqile nje bebheke phansi. Sengiyaye ngizwe manje mangabe ngibuka isihlabelo uthi hawu labantu babehlabelela inkosi yethu uSimakade kodwa bengawakhipha amazwi bewuhamisha. Sifike mangabe ngima mina ngithusa labantu uthi hawu kanti baguqeleni benza isikokela njengamatshe. Imemeza inkosi singaphathi ithi hayi mntanami ngena ungabasabi lawo bantu lawo nto babonayo olinda amaphoyisa asezulwini. Mawusukubona imizi yamaNazaretha inalamatshe kusuke ngawona amatshe ebusuku bayavuka kube umuzi begada umuzi. Wathi kodwa kuba ngabantu umuntu uma ezwenza into engalungile phakathi bayawudikila umuzi bewushiye bezohlala la ebuhleni. Ngize mangiza bhuti lamatshe kube ngathi ayavuleka izinto ezisango ngingene inkosi ngayifica bhuti imphambi kwepulpit. Ngifike ngiguqe phambi kwayo. Mangifike ngiguqa ingabisasha inkosi uthi move lo muntu esithe somthola la ngiphelezele ekhaya. Ivele ithi inkosi sukuma-ke manje sibheke ekhaya. Siphume khona esango leli sezansi lapha esitolo esimhlophe. Siphume size nganeno senyuke. Masinyuka bhuti mina kule ndawo yonke lesihamba kuyo ngahamba ngingale. Ngangihamba ngikhombisa ubaba umvangeli Xolo ukuthi mina baba sasihamba la nenkosi. Sasihamba konke la. Senyuke bhuti. Mangabe ufika phezulu lapho kunendaba yabafundisi ebhalwe indaba efundisi. Sihambe ngakwa right masingakwa right siye siyoshona ngasegcaweni. Masingasegcaweni bese iyaphenduka inkosi. Ibuza inkosi ithi yabona-ke manje asigijimeni sesibheke ekhaya ungaphumuli ugijima ungaphumuli. Mayiqeda nje usho njalo bhuti kuvele kube ngathi inkosi iyaphakama phansi. Iyaphakama futhi enhlabathini yenza lento athi yenza sisuka le. Kodwa ingagijimi yona ihambe nje kahle. Ithi mina ngigijime. Qale phansi futhi ngigijime. Mina bengiqala bhuti ukubona umuntu ongabantu ababili umuntu oyedwa. Inkosi yayithi mangabe yayithi mayiflathele isingiphelezele ekhaya. Umhlanu wayo kwakhona lo muntu osehlabelelweni. Yabona umuntu ohlabelelweni uma uvula ihlabelo umqalo wendlela ugqoke ingubo ezimnyama. Umhlanu wakhe wawunaye kodwa ehlehla nengikhweba ukuthi ngize kuye. Ngime. Mangabe ngima anakhuze aphenduka abuze. Mayiphenduka kube inkosi uNyazi ibuza ukuthi usumeleni manje sihambe sibheke ekhaya. Phinde futhi ngithi ngiyagijima kuphinde kube nalo muntu emhlanu wakhe uyangikhweba mangikhweba futhi ngima ngidwa ukuthi phela lo muntu ungabantu ababili umuntu oyedwa. Aphenduka aphinde angithethise manje ethi asambe phela sibheke ekhaya mningi umsebenzi engifuna ukuyenza mina asambe ngiyokubeka ekhaya. Ngigijima-ke manje-ke bhuti ngiphinde ngime futhi mayiphinde vela lo muntu emhlanu wakhe. Ibuye inkosi ingithethisa manje ithi ngizosuke nguyeke phela uma ungafuni ukuthi sihambise ekhaya. Gijima unganginaki mina. Ngivela inkosi ngiyikhombe mangiyikhomba ithi hayi lo muntu ombona emhlanu ungamsabi. Kuseyimi usabona mina nginawo umhlane ngibona ngemuva nangaphambili mina. Seyimi lo ngibonayo. Gijima nje kuphela.
ngigijime-ke manje bhuti ngigijima, ihamba iyadlala lento phambi kwami, uyahamba uyashintsha, mayeshintshe ngibuka ukuthi ngiseza kube inkosi unyazi, mayeflathele kube nalo muntu omqala wendlela. Sigijime bhuti, kukhona yabona njengoba sibona iy'ntaba lapha phesheya, agijima afika asithele ngala kwentaba, nje ubona nje intaba, umuntu azohamba afika asithele ngale kwentaba. Inkinga bhuti mangabe ngiqalaza emaceleni ngoba sigijima, ngangibona ukuthi kusebusuku ngoba sihamba, kodwa la sihamba khona kuyakhanya, ngibona nje yonke into. Ngigijima ngiyabona phela amalayithi ukuthi hawu lo muntu uhambe washona ngale kwentaba. Ngimlandele ngifike nami ngiyidundubala intaba, uma ngiyidundubala intaba ngimthola umile-ke, umile enakuzaneni ezansi ekugcineni kwayo intaba. Ngehle-ke manje ngehle ngigijime, ngifike ngamthola emfuleni, ngifike ngiguqe eceleni kwakhe, ngiyezwa ngikhathele ngoba ngikade ngigijima. Uma ngiqeda nje ukuguqa avele bhuti akhulume nje kalula athi hayi sukuma ungene kulo mfula-ke sengiyajika mina, sengibuyela ekhaya, usuzophumela ekhaya. Uma ngibuka bhuti loya mfula mina sengike ngiyibone imfula ingenisa, nangasekhaya ikhona imfolozi, angaze ngiwubone umfula wawungenisa njengaloya, angawuboni ndawo. Uyabona uma ngabe ubuka ulwandle bhuti, ulwandle ubuka kuphela amehlo. Loya mfula wawuyileyo nto, kodwa manje ngendlela ayigijima ngayo ayihamba ngesinye isipidi. Uma ngithi ngiyasukuma bhuti, ngithi ngiyalifaka unyawo kula manzi, avele amanzi engiphephule ngilahle ngaphandle. Uma ungene kula manzi, amanzi enza into yakuthi angikhiphe ngilahle ngaphandle. Ngiqale phansi ngikhala ithi hayi baba, la manzi angingeneki, ahamba kakhulu. Ethi hayi lo mfula esikuwo lona umfula waseHuze. Ethi umfula waseHuze lona wonke umuntu uma ngabe eshona oyiNazaretha nonke lona badlula kulo mfula. Abanye lapha bayaminza ishumi leminyaka umuntu uma kade engenzi kahle, basuke bebhajwe la. Wena ubuso wedlulela ngoba hamba esandla somuntu ekhaya. Ngisukume futhi bhuti ithi ngiyangena kulo mfula, amanzi ephinde enze into yakuthi engikhiphe ngilahle ngaphandle. Gcine ngikhale-ke manje-ke. Bathiwa ngithethisa ethi angene kulo mfula ngikhale kuphela baba, la manzi angingeneki kuwo. Ivele bhuti isuka inkosi njengoba nakho izivunulile, ivele iphenya imbatha la, mayeliphenya idonsa isayidi, kuvele isayidi elimhlophe. Ilidonsa isayiduku, isula isandla sayo sakwa-right. Mayisula inkosi ithi buka lapha esandleni sami nje ukuthi ubona ini. Isandla kuvele kube ngathi siba yi-TV. Ma kuvela lapha bhuti kuvele mina ekhaya ngiphuza ushevu, lento idlala enkosini esandleni. Kuvele ekhaya ngiphuza ushevu, kuvele ngilwe esangweni nalesizwe ngangilwana sayibona imingedwa. Kuvele eklinikhi kwaMsane, kuvele eNakuzaneni kwaHlabisa sibhedlela, kuvele Ngwelezana, kuzovela emakhazeni la ngilele khona. Ma kuvela manje kube sengazi ukuthi khona umuntu odonse ilento le ishalofu ngomshini. Sivele isidumbu sami, masivele isidumbu ithi inkosi uyabona umzimba kuphi, mabeke bakuhlinze emakhazeni kusavuka, sukuma ungene kulo mfula. Sukume futhi ngithi ngiyangena kulo mfula, amanzi phinde enizitodo engikhiphe ngilahle ngaphandle. Qale phansi-ke ngikhale-ke manje ngithi hayi baba, la manzi angingeneki. Isuka inkosi ithi hayi ngoba uyahluleka futhi ungena lapha, phinde ubuke lapha esandleni sami unje uthi ubona ini. Iphinde likhiphe leli sayiduku layo inkosi, isule futhi lesandla sayo sawo-right. Ithi buka lapha esandleni unje uthi ubona ini manje. Isandla bhuti manje kuvele kube sengazi ukuthi kunamapheji esihlabelelo. Uma kunamapheji esihlabelelo kube ngathi ayapheqeka amapheji, ayapheqeka, kuvele unumber 70. Kwavele umbhalo unumber 70 ngowela ngijabhile emfuleni waseHuze. Ibuza inkosi ithi uthini lo mbhalo obhalwe la? Ngufunde nje wakubhala umuntu hayi ngowela ngijabhile emfuleni waseHuze. Ivele ngithethisa inkosi ithi hayi akufundwa kanjalo-ke, kuyahlatshelela ukwazi ukuhlabelela. Ngithi mina baba bengasonti, mina bengelona iNazaretha, iy'ngoma zamaNazaretha angizazi. Athi kulungile vala amehlo sokuhlabelela sobabili wena uzosho lento engiyishoyo. Ngiwavala amehlo, uma ngiwavala iqale-ke inkosi ihambe phambili. Isihlabelelo sengowela ngijabhile, ngowela ngijabhile emfuleni waseHuze ngaphesheya kwaWohea, uyamkela intokozo yami-ke. Imane fihliwe yoke uyifumana khona onetshe egama lami, amalami wolifumana khona-ke. Yahlabelela bhuti inkosi yaze yafika ekugcineni. Mina umuntu uma ethi mavuke kufike nawe uhlabelele, kuya kufike leso hlabelelo ngangisifundiswa inkosi ivesi ngalilodwa.
Mangivula amehlo siqedile, mangithi ngivula amehlo ngaze yafika nini kimi, yafika ngichanga ngengala ngiphosa kulomfula. Mangithi mina ngizama ukubhuda la emfuleni ngifuna ukuzama ukugwedla, kanti yena ushembe ubuyisele umphefumulo emakhazeni, kwakuphaphama kwami emakhazeni. Ubaba kaMthethwa lona mathi uzohlenza isidumbu lapha, mayedonsa ishalofu uqonda ukuthi mina ngivula amehlo. Abaleke-ke lo baba, ahambe e-ICU afika abuza ukuthi hawu, kanti umfana wamncuba ufakelweni lapha emakhazeni engashonile. Mina bengiqala ukuzwa 2024 kanti umuntu osenza emakhazeni ngisemthethweni kufanele benikwe idakamizwa mabeyongena ophuzayo neza ugoloko. Uthi lo baba Mthethwa odokotela bavela bamdelela ngakho bathi hayi wona Mthethwa ugoloko uphuze kakhulu. Lo muntu uneviki ehlele emakhazeni ekanti futhi wayifaka uwe. Athi lo baba hayi lo muntu uyaphila sambe ngimkhombisa. Bethuke-ke manje odokotela bemlandele. Mangabe befika la emakhazeni angithi ngesikhathi ebaleka lo baba ushiya umnyango uvulekile. Bayabuya umnyango manje usuvalekile. Bewuphusha umnyango lutho awuphushe awukhomba ukuthi ukhiwe kodwa nje awuvuleki. Bewuphusha umnyango lutho beze bewuphusha ngamandla. Mase bewuphusha ngamandla umnyango nje ungavuleki but ublockwe yimi sengilelela emnyango ngiqomisile khona. Aphinde lo baba ngibone ethuke ebaleka. Mayebaleka bemlanda futhi hawu Mthethwa kwenze njani? Ethi hayi mina ngithusa ukuthi lo muntu ukhishwe ubani lapha emakhazeni ngoba mina ngigcine ngivula ifridge. Ubani omvulela ifridge ngoba ngigcine ngivula ifridge. Ubani osemthatha wambeka la. Ma bebona lapha phansi bayabona kuyabonakala la kade ngihambe kuwa khona i-ice ngisuke efridgini. India lelo uRahman udokotela mayesondeza inakhuza kimi esondeza mina emakhaleni ngoba ngilelela eminyango uthola umoya uyaphuma kimi emakhaleni. Abuka undimande ke manje bethu ukuthi hawu lo muntu uyaphefumula phela manje. Bengithathe bengibuyisela kwembhedeni bengiqhwebe ngise-ICU. Ubaba afika ubaba mayefika ngakusasa baba uzolanda isidumbu emakhazeni. Uyafika ubaba lapha emakhazeni thiwa hayi baba uMncube sicela ukuthi uqale lapha e-ICU khona udaba oluphuthumayo lokudingayo. Hayi baba uthi ubaba uma bengena e-ICU nakhuza khona apha eNgwelezane odokotela namanesi avela lahla zonke izinto azenzayo eza kuye. Afika ambuza athi baba uMncube sicela ukubuza uhamba yiphi inyanga nathi usilayele. Athi baba ngihamba nayo inyanga bethi muphi lo uNkulunkulu omthandazayo ungcono usitshele yena. Athi baba ubani ngamthandaza uNkulunkulu ngaba nginawo lo mkhuhlane enginawo ekhaya okufihla insizwa yami kuyo yodwa. Evela udokotela undimande but atshela baba ethi hayi baba uMncube siyaxolisa lo muntu othi uzomlanda lapha usenzela umhlolo uphapheme lapha emakhazeni ebusuku ngo-12. Akhale kuba bethi badlala ngabo abathethise bethi hayi uphapheme baba noma engakavula amehlo kodwa uyaphefumula sikwazi ukuthi singakunika umuntu ophefumula sithamba umncwabe. Asuka ubaba bhuti ekhale-ke bemqhubeke bemyise ehodini. Mabemyise ehodini uyafika ubaba ngixhunywe emshinini mina laphana vele ngilela ngiphefumuli. Ukhona umshini ongathi uyi-TV mangabe usemakhazini ukuyikhoma obalayo ngathi ukhipha iy'namba ongezinto engathi zingamagrafu. Ubale lo mshini mangabe ubala bemtshela ubaba lo mshini ngoba ukhipha iy'namba nje ukhomba ukuthi ubhuti uyaphefumula nenhliziyo iyashaya. Lisuke bhuti India leli uNakhuza uRahman ebona ukuthi ubaba akayikholwa lento. Ethi hayi baba ake sihambeni sekumakhamera siye kumakhamera siyobona ukuthi kwenzakaleni emakhazeni ngoba nathi asibonanga lutho. Mangabe kuyiwe emakhazeni laphana mangabe kuyiwe kwi-footage mabebheka beyihlehlisa i-footage beyireverse kubonakale lapha ebusuku baba uMthethwa edonsa ifridge lengilele kuye emakhazeni eqede nakhuzana ebaleka. Mayebaleka kubonakala izandla zifaka ama-gloves amnyama aka-Total Sport umuntu abamboni kubonakala nje ukugcina ey'ngalweni. Ukhipha mina la efrijini la emakhazeni angithinta ithi ayise angithintisa ithi ahambe nami afika ngibeke enakuzaneni emnyango iqeda ikhamera icishe. Bemtshela ubaba bethi yabona baba lo muntu uhambile naye iphuma efrijini laphana wafika wahluleka emnyango. Mabe kusho njalo wemkhombisa leyo nto ubaba dideke-ke manje. Mina ngathiwa bhuti mangibona inkosi uNyazi January 2025 igqoke ama-gloves afana nalawa akhipha mina eNgwelezane ICU emakhazeni akhona athi nawo la ma-gloves abonakala ebambe mina emakhazeni aseNgwelezane. Manje kuleso simo buloso-ke bhuti isuke ahamba ubaba mayefika ekhaya ufika nemoto ungene ekhaya ubaba mina bhuti ngaphaphama ngakusasa ngizoyofihlwa ekhaya ngizozofihlwa ubaba mayolanda isidumbu bafike mthothi ngiphapheme. Baba mayefika nemoto lapha ekhaya isililo siqale phansi ehle kubaba bahebeze ethi hayi ngenani endlini kwagogo bebuza ukwanti wahamba uyolanda umuntu emakhazeni wabuya wedwa kwenze njani. Athi baba odokotela bangitshela inkinga bathi le ndoda iphapheme ebusuku emakhazeni khona lapha ebusuku. Bekhale kuba uthi uqale phansi ekhaya isililo sibe khalwe makhala ekhaya bathi udlala ngabo. Athi baba uphapheme nami odokotela bangikhomisile ngihlulekile. Uhambe-ke mfowethu uphele uhlahle kanjalo-ke kumngcwabo. Mina bhuti umuntu ngiyangimxoxa ukuthi umama ongizalayo
uke wahlala emakhandleni ehlalela mina 2024 April. Mina ngizophaphama osweni lesibili. Mangabe ngiphaphama mfowethu, into yokuqala mina ngaphaphama nje imhlathi ibhlungu. Umuntu wakwadla ushefu uzokutshela ukuthi khona ipipe elifakwa umuntu emlonyeni elinento engathi i-round. Lelo pipe manje ufake lona emlonyeni, umlomo awuvaleki, uhlale nje lokhu ukhamisile. Umuntu wakwahlinzwa futhi uzosho ukuthi khona ipipe okhanyiswa inakho i-light okhanyiswa ngale ebusweni elu-round enamaglobe amaningi. Ngaphaphama manje kunalokho okukhanya nale mhlathi ebuhlungu. Ngiphaphama mina futhi ngangiboshwe umzimba wonke, angiboshiswe umuntu ogula ikhanda. Kwanginyaza nje ikhanda kuphela mangiphaphama. Amanesi lapha ebizane-ke ethi usephaphema ubhuti lapha ayeza amanesi engibambe, maye ngibamba ayabona ngilokhu nyazisa ikhanda ngikhomba ukuthi ngifuna ukukhala. Engibamba amanesi lapha engincenge ethi hayi bhuti ungali, sizokukhipha ipipe leli semlonyeni. Belikhiphe leli pipe bhuti uma belikhipha baqale belirawundise emlonyeni bese belidonsa. Mase belidonsa linelinye ipipe elifika eswini, nawona belidonsa mina kwakwehla inyembezi kuphela khomba ukuthi ngizwe inhlungu. Belidonse leli pipe belidonse so bethi angizama ukukhwehlela. Mangithi ngizama ukukhwehlela kuvele kuphuma umoya engakhwehleleki. Libuze-ke inesi, hawu bhuti uyabona ukuthi ukuphi la? Ngiyabona nalama nesi angiwazi zonke. Lisuke lapho inesi libuza ukuthi awusho bhuti ushefu ongaka kade ophuzelana. Ngithi ngiyakhuluma nje kuphuma umoya. Libona inesi ukuthi ngizama ukukhuluma. Livele ithethe exercise nempeni lithi sicela usibhalela phansi lento eyishoyo. Ngibhale mina phansi ngithi hayi khona abantu ababekhuluma endlebeni baba bengiphuzisa ushefu ngangafuni. Libuze-ke nesithi awusho into eyikhumbulayo ngoba sekuphela insuku ezisihlanu lele emakhazeni wena into esikoyo oyikhumbulayo. Kuvele futhi kube ngathi umqondo ubuye wonke ngibaxoxa ukuthi naye into engikhumbulayo kwafika inkosi uNyazi emakhazeni yaphambana nobaba. Ubaba babezomtshela ukuthi obaba wayezosho ukuthi mina sengiphambile. Mayiphambana nobaba inkosi yangena yangithatha yangisa ezweni lomndeni wakithi. Safika ngikhombisa abantu bakithi bonke abangasekho. Kwangabantu bakithi abancenga uShembe ukuthi angibuyisele ekhaya. Amanesi bhuti mina vela ngitshela endlebeni nathi hayi bhuti awuthi kulala umqondo usaphazamisekile lento oyibhale lapha ayikho. Ngikhale-ke ngikhalise ukuthi abangikholwa. Ubaba afika, ubaba mayifika ngakusasa uthola vele sengiphapheme. Mayifika ubaba bemtshele ukuthi hawu baba le ndoda iphapheme kodwa ayikwazi ukukhuluma ibhala la phansi. Angeni baba ewodini angibingelele. Mayengibingelele baba ngivume ngekhanda. Mina bhuti bengibhala phansi ngibhalela inesi ukuthi ngisacela ukuthi ungiphendule. Sengikhathele kulala ngalolu hlangothi, ngicela ungiphendula ngilale ngibhekele. Mangabe inesi lingiphendulele ngabheka lizoze libuye ngilokhu ngilele kwiposition eyodwa. Mina futhi bengibhala phansi ngitshela inesi ukuthi ngisacela ungiphuzisa amanzi. Inesi mangithi ngomile lizovele ngicabanga ukuthi yazi isipethi somjovo isirinji ukuthi incane kanjani. Limpompe eyodwa isirinji alingikhamisise lifake emlonyeni. Ngibhale ngithi mina angidelanga lingitshele ukuthi awuzofa amanzi amaningi awafune kuwe. Bengileyo nto mfowethu umuntu owakwadla ngamapipe uzokutshela ukuthi khona ipipe kumuntu elifakwe ekhaleni. Elifakwe ekhaleni liyofika eswini. Mina bengifakwe ipipe ekhaleni lifakwe into eyidrip. Idrip izofaka into engathi ingamahewu. Mayifaka lento engamahewu idrip inayo izongena ngizozwa ngoba isihamba eswini ukuthi khona into engidlayo. Elinye ipipe bengidla ngalo mina bhuti bekubhotshozwe ngemuva ngapha emgogodleni. Nakhona kunepipe elingenayo leswini lifakwe idrip yalo nalo linento engathi ingamahewanyana. Udokotela bhuti uzongitshela osukwini lesithathu udokotela uNdimande. Angitshela udokotela ethi webhuti sinenkinga sikubona uyaphefumula kodwa ngaphakathi ubolile ayikho nento eyodwa into esebenzayo asazi uphefumula ngani. Ngihlale mfowethu bengiyilento nje phela mina bengifakwe ipayipi lomchamo isigubhu somchamo. Umuntu wakwasifaka leso sigubhu uzokutshela ukuthi ayikho into ebuhlungu njengaleyo esibhedlela. Bengiyileyo nto mina mntakababa. Mangabe nje ngilele mina bengishintsha ipampers mangitsho ukuthi bhuti ilento okuthiwa ipampers eqoqwa izingane ezizalayo ngizalwe ingekho mina kodwa 2024 ngaphaphama ngiligqokile ipampers. Bengishintsha mina ipampers ekuseni emini ntambama ngigezwa ngishintsha ipampers ekuseni emini ntambama. Ngihlale bhuti kuthi osukwini lesine khona engwelezana kufika ubaba kaNakuzo ubaba kaXula bathi umvangeli emakhathini. Mayifika umvangeli ufika ICU ufika uthi uzofuna umavuko ekufeni. Bethatha amabhuku lapha bembhekele umvangeli bembhekele bethi hayi baba akekho umuntu onegama ukuthi umavuko ekufeni la. Bembuza isibonga sapi wapi isibonga. Ethi baba umvangeli angimazi isibonga sakuthi angijunywe inkosi ukuthi ngizombona. Bemlandela amanye amabhuku. Mabembhekela amabhuku lapha bethi hayi baba umuntu onegama ukuthi umavuko ekufeni akekho. Sicela usitshele ongcono ukuthi ubengene ngani la. Athi umvangeli hayi ithe inkosi wathi edla ushevu lo muntu.
bethi ukhona umuntu ade Dlushev la umfana kaMncube kodwa inkinga ngena ihlobo nomndeni kuphela kuye wena ababuhlobene naye ethi umvangela ngihlobene naye kodwa ngijunywe inkosi ethi ngizombona bethi ngeke uze kulunge baba umthetho awuvumi kanjalo ke avela umvangela ethi lethani ipeni nephepha kimi bemnikeza abhala amagama akhe isibongo ID number inamba yocingo nesigodi ukuthi uhlalaphi abanike ke manje athi thathani nalimla imininingwane yami mangabe kukhona into eyenzakala embi lo muntu mangiqeda ukumbona anofonela umndeni wakho bofonela mina ngizoyikhokha indleko zakhe kwenzeke bhuti mangabe kwenzeka leso sikhashana leso ubaba ubedideke manje amanesi bethi hayi baba sizohamba uyombona lo muntu kodwa akuvumelekile wani mangabe ngena bhuti umvangela uxulu ewodini engangikulo isikhwama esiphethe waphethe isikhwama esincane savele saqatha kaphansi wakhala mayekhala mina emehlweni ngigide ukuthi awu lo baba uzongikhalela ngamanzi kwenze njani akhulume kumvangela ethi hayi ushembe ngabe uyangilingani wangithuma umuntu osenkingeni kanje angibingelele umvangela ethi uyaphila ndoda ngivume ngekhanda bethi hayi baba akakwazi ukukhuluma umfowethu uyayibhale phansi lapha mawukhuluma naye umvangela nje uthi ithe inkosi uNyaza ngizokubona mayesho njalo kimi ngibe nokujabula kodwa ngithuke athi umvala ithe inkosi angiqale ngihlabelele iqala bese siyakhuleka so umvangela athatha isihlabelelo futhi mayivula isihlabelelo icover yaso inenkosi uNyaza ifake umjivo obomvu imbatha lengwe igqoke njengoba yayifika ingilande emakhazeni ngasikhomba bhuti isihlabelele kumvangeli ngisikhomba amasawuthi asondeze kimi umvangeli ngikhomba inkosi lapha ngaphandle ngithi mina baba nangu lo muntu wafika emakhazeni wangithatha emakhazeni wangisezwe nomndeni wakithi waye wangise nakuze ebuhleni wangise wangwelisa umfula wasehoze ngaphaphama lapho akhale kumvangeli akhaliswe lento manje ngishoyo aqede lapho ke ahlabelele mayeqeda ukuhlabelela asuke lapho kathi ithe inkosi asidla amafutha mayethi ukhipha amafutha umvangela vele ekhipha uvaseni nalokugcina omkhulu ihlawula hlaba inkosi ethu uSimakade wawuqeda nje wonke athi Siyetho Simakade phambi wakho siyacela ube khona nawe anye nathi nawe anye nathi wahlabelela bhuti mangabe eqeda umvangeli akhipha amafutha athi inkosi asidle namafutha mayakhipha umvala vele khipha uvaseni nalokugcina uvaseni bhuti uyabonala mangabe kukhona umuntu okwaphunile kanye usemusha lo avaseni wawukwaphuniwe kanye athi inkosi asidle namafutha bebuye odokotela bembambe bemthethisa bethi hayi baba uzosilimazela lo muntu ayidla into ezisolid udla ngala amapipe owabone ngena kuye ekhaleni nalesemgogodleni asomvangela ethi ngoba sesivumelene nani ngathi ngenza umsebenzi kaShembe cela ukuthi ningikhiphe lama pipeline imfake wona bewakhiphe beqale ngaleli semgogodleni yabona la mapipe engangiphefumula ngawo bhuti babe ngofake kimi leli semhlanje ngathi mangiphefumula ngizwe ukuthi umoya uyaphuma nangemuva elidonsa udokotela lapha ibukwehla nje inyembezi kimi ngikhala ngizobhlungu suke udokotela eze kulelela ngaphambili ekhaleni nalo leli elisekhaleni baqale befaka into ezikero bese bekudonsa lelo pipe nalo kwakwehla nje inyembezi emakhaleni nakuza emehlweni ngikhomba ukuthi ngiyakhala alikhipha le nakuza leli pipe lonke asomvangela buza udla ngasiphi isandla ndoda maya bebuza athi udla ngasiphi isandla imkhombise sokunxele awavula futhi athi faka isandla phakathi udla ithe inkosi idlele wena ngwakhe lamafutha ngesandla bhuti ngwafaka emlonyeni ngwakhe mangisawadle kancane athi umvangeli ithe inkosi wadla waqeda ngakushiya ngawaqedile ngwadle bhuti ngwadle kulovasena ngudle wonke lomkhulu ngicabanga ukuthi uyawubona futhi uvaseni mama usuphelile kodwa kuyasala into engamane njana athi umvangeli ithe inkosi udle wonke uqede lo lamafutha la ngakushiya ngaqedile waqede aqeda abuza umvangeli ethi awomanga wani mabe ngibuza ukuthi ngomela umvangeli ngavuma bhuti ngekhanda kwaze kwaphuma enakuza inalithi engangifaye zona emthanjeni
phela ngithi lapha esibhedlela ngathi mangithi ngomile mina amanesi engipompele ngesiphethu somjovo engikhamisise kanye ngifaka emlonyeni. Umvangela vele akhipha u2 litha. U2 litha lo ngoba unophatha amanzi abusiwe la lezi igubhu eziblue lezi ecwebezelayo. Awukhiphe lo 2 litha athi Nkosi asiphuze na amanzi. Mangabe ngiphuza amanzi bemphinde bembamba odokotela bethi hayi baba uzomlimaza lo muntu amanzi simkalela nganasi isiphethu akaphuza amanzi kanjalo. Besilanda isiphethu bemnikeza athi umvangeli letheni kimi iphethu. Mabemnika umvangeli iphethu avela ayithatha iphethu ayikhiphe ngewindi zonke. Eze kimi bhuti njengoba ngilelela embhedeni afika ngibamba imhlathi afaka u2 litha emlonyeni angiphuza u2 litha njengoba usuphuza inkomo umuthi. Mangithi ngiyahishe kangilinde athi Nkosi uphuza onke uqede lo 2 litha ngakushiya ngawuqedile. Ngophuza u2 litha ngiqede aqeda umvangeli lapho aqoqa into zakhe ayifaka esikhwameni athi Nkosi kubusise Thosha embuzophila ahambe. Ntambama mina inesimali zongigeza ngoba athi ngisho bhuti mina bengigezwa ekuseni emini ntambama ngishintsha ipampers. Inesimali zongigeza lapha ngibhale phansi ngithi mina ngizwa ukuthi angiphalaza. Libaleke inesi lo lando odokotela lithi hayi nangu lo muntu ufuna ukuphalaza. Fika udokotela lapha bathola ngibhalile ngibakhomba amanzi kusinki mangibakhomba amanzi sebengikhela ngeglass manje abasangikheli ngespade abasangimuncele ngespade. Udokotela ngiphuzisa amaglasi amabili ngisuke ngimkhombe emhlanje ngifuna ngishaye ngamaqupha. Mina bekumsebenzi nje ukukhwehlela kukodwa. Mina ukuze ngikhwehlele ukuze kufike laba efizo laba ajimisanayo. Uzothi umuntu mangabe sengishaya emhlanje kukhathi ngikhwehlela. Mangikhwehlele kanye luzophela usuku lokho kubhlungu ngaphathi nje kade ngikhwehlela. Engishaya udokotela manje uyangishaya kube khona into efuna ukubuya. Mayifuna ukubuya lento ifika ifase entanyeni inqaba ukuphuma. Ngiphinde manje ngimshayela ngamasani ukuthi akangishayi kakhulu. Maye ngishaya kakhulu kubuye bhuti. Kuvele kubuye inyama futhi uyabona inyama mangabe inonile kodwa amanone esenakhozi yayigqoke kanjena bhuti yayigqoke kanjena inkosi kanje yayigqoke kanje ibuye futhi le nyama mayibuya le nyama bhuti ngangize ngidonse ngesandla bebaleke kodokotela bengishiye ngedwa kewodini ngikhiphe le nyama ngikhiphe ibe uhafu kule ndishe ngizogezwa ngayo. Odokotela mabebuya ngathi sebebalekile bafika lapha baqhubha ngisho bawejodi mhlambe sengilimele. Omunye uqhubha omunye ukuthi ahambe phambili bafika bangithola nje ngihlele embhedeni abuze udokotela uNdimande uthi akubhlungu ndawo nginikini ikhanda mkhomba ukuthi angizwa buhlungu. Ngiphinde ngibakhomba amanzi kusinki mangibakhomba amanzi kusinki bengiphuzise mabengiphuzisa ukuthi amaglasi amabili ngimkhombe emhlanje dodo ukuthi akangiphinde futhi angizame ngamaqopho. Mayithi uyangishaya bhuti kuphinde kube khona into efuna ukubuya mayifuna ukubuya lento iphinde ifase na entanyeni. Phinde uthi ngiyazama futhi ukubuyisa kuvele kubuya igazi bhuti yabona igazi mangabe ekhaya kuhlatshwa inkomo noma imbuzi khona igazi futhi silikhongozele ngendishi ukuthi liba njani ngakusasa liba into esuyiqanga iqinile ihlangene. Lelo gazi nalo lalibuya ngize ngilidonse nalo ngomlomo ngilidonsela la indishi ngiphinde bebaleke futhi odokotela bengishiye ngedwa ngisale ngiyibuyisa ke lento ngendlela bhuti le nto yayonakele ngayo le nyama engangikhipha nale gazi ngeke uzulala endlini ikhona ngendlela nje ayibole ngakhona. Bebuya odokotela futhi bengibuza hawu mfowethu awuzwa buhlungu ndawo ningini ikhanda mkhomba ukuthi ngiright. Avela udokotela lapho uNdimande yathi akisilandeni x-ray ngifuna lo muntu simbuke ngaphathi ukuthi akalimele ngoba debuyisa kunane igazi kulento. Mabelanda x-ray bengifake yona lapha eswini la emhlaka emhlane ngabona mina odokotela futhi bethuka behlahla amehlo bedonsala ngempahla. Mangidideka udokotela uNdimande angitshela yathi sinenkinga futhi lapha sikubona uyaphefumula kodwa ngaphathi akho lutho engaphathi alikho lonke. Ngethuke ke mina mayesho njalo vele aphendula iscreen lese x-ray angikhombisa mayengikhombisa iscreen bhuti ngaphakathi mina kwakuphahla nje lwamathambo kumgogodla amathumbu engekho kungenalutho kwaku empty nje ngaphakathi. Bethuke kodokotela bethi hawu ubesethi udokotela uRahman ethi ake niletheni indishi le kade ebuyisa kuyo ngifuna ukubona khona ini. Beyilethe indishi afaka igloves udokotela afaka isandla mayefaka isandla la indishini mayephakamisa uthola amathumbu mina ngiwakhiphile ngomlomo namaphaphu konke kungaphandle ngikhiphe ngomlomo. Athi ngaphathi la lo muntu unani phela lapha manje. Mabebuka lapho ku-x-ray ingaphathi mina bhuti la novaselina. Uvaselina wawufike la ngabe kunenyongo khona ufike ube isigaxa umise kwenyongo inyongo ithi yayilona yasiqhumile. La ngabe kunenhliziyo khona uvaselina wona umise kwenhliziyo. La ngabe kunamaphaphu khona uvaselina wona okhanda amaphaphu. Ithumbu ngalilodwa mina lalikhanda uvaselina. Bethuke ke mabethuka bese udokotela uNdimande sokuthi bhuti silale sigadile ngoba lento esibona la kuwe seyisaba. Ngala kulalo usuku mina bengigadile. Ebusuku ngabo 12 bengivuse mabengivusa bengibuza mfowethu uyaphila ngivume bethi akukho la uza khona inhlungu namanje nginikini ikhanda bethi ayiqhubeka ulale ngilale ekseni buthi kufonela ubaba umvangela uXolo. Mayifonela umvangela uMakhathini bemntothi hayi mbaba sicela ukuthi uphuthume ufike la eNgwelezane khona udaba lokufunayo. Afika umvangela uXolo mayifika
Umvalelwane uma bengenela ku-ICU bambuza bathi awubaba sicela ukubuza lo vaccine odlise lo muntu uthathephi. Umvaleli uxolo waphendula wathi uvacine wasezulwini ngunikezwe unyazi lwezulu. Bese ethi indiya udokotela ethi sicela uma uphinde uyakushembe usicelele lo vaselina. Uyamlekelela lo muntu kodwa into eyinkinga ngoba ephila kana ngaphakathi. Abuze umvaleli pho manje uphefumula ngani manje namanje akana ngaphakathi. Bethi hayi asazi baba kodwa nje ingaphathi lakhe nali lapha endishini bemlandela indisho umvangeli bephinde futhi befaka isandla bemkhombisa amathumba ami naye nibindi nayo yonke into ngikhiphile mina. Akhale kumvangeli ethuke ethi hayi ngisacela ukuthi ningilandele i-x-ray nami ngizofika ningicheck-elena khona ngizofika ngisho ukuba ukuthi ngithole ini kuye. Ilanda i-x-ray bhuti bengiphakamise beyi-5 uma beyifaka lapha beqale phansi futhi odokotela bethuke lapho bedonsana ngempahla. Hawu mangibuza udokotela undimanda angitshela ukuthi webhuti sinenkinga ngaphakathi unayo yonke into nginamathumbu mina nginayo yonke nezibindi nginamaphaphu nayo uvasina usekho ingaphakathi enginalo mina bhuti lika vaselina lonke la khanda uvasine lami ngaphathi mina lisengwelezana likhona namanje bathi sawucela ukuthi sikubeke bhuti leni sikhombisa umuntu abantu ukuthi khona umuntu akwadla ushevu ingaphathi walikhipha kodwa ingaphathi lakhe la khanda uvaselina enginalo mina ngaze ngihlinzwe bhuti ngifake ngaphakathi ngadla nje uvaselina wawufike nomvangeli kwawona okhanda ngaphakathi kimi. Umvangeli leso sikhathi wavela wagiya ke odini wabathi uthi nozanitshela athi nozinibode imisebenzi kaShembe. Aqede umvangeli lapho ke ahlabelele wahlabelele bani 241 hlabele 241 uthi ngiyabonga Thixo wami okwabela kwakho lokhu kufa anomumpofu egoisi iposakho wahlabelela bhuti waqeda wahamba. Inkinga kimi esengisele nayo angikwazi ukuhamba. Isingezansi sasifile sonke lwasheve ngangudlile mbhuti wangibulela isingezansi. Odokotela bangitshela ukuthi ngeke usakwazi ukuphinda uhambe uzohamba nge-wheelchair bangithengela futhi i-wheelchair yayikhona. Umvangeli mayihambini ngalolo suku ebusuku mangilele inkosi sengiyibona esibonakalisweni yabona umuntu esibonakalisweni iyafika inkosi ngathi ngene ehodini silele sibaningi angithi ehodini ngifike nilaliswe kube imbhede ngapha kube imbhede ngalo hlangothini mayingena inkosi ingena futhi ifake wona lo mjivo obomvu ubuye futhi umqondo uthi awunangi lo muntu ingena inkosi ifike esigulini sokuqala isibuki ikhulume naso kancane ikhulume nezinye ihambe izodlula ngimi mayizodlula ngimi nifika ngibuki ivele ifike iphume mayiphuma mina bhuti ngangizama ukusukuma ivele inkosi ibuye ihlehla yabo nje umuntu okhohlwa into ethile ifike imiqondane nombhede ingibuza ithi wena mfana semanqubeni ufundana ngisho ukuthi hambe ekhaya ngithi ngiyakhuluma nizwi lingaphumi manje ngiyazama ukukhuluma kungakhulumeki ngithathe exercise nepeni ngibhala kulo la engibabhalela kulo phansi ngithi manje ngiyaqala ngifuna ukuyibhalela inkosi ngifuna ukuyikhombisa la ngibhala khona ivele ngithethisa ithi lahla phansi lo dodo ophethe khuluma khiphizo ngithi ngiyazama ukukhuluma lapha ngakhulumeki ivele ize bhuti ke imisondelo wangela embhedeni ifike ingibambatha esifubeni maye ngibambatha yangibambatha kabili yahlehla athi khuluma khiphizo manje ngiyakhuluma ngiqale ngathi ngiyansoniniza liphume bhutizwe maliphuma bhuti mangivula amehlo mangiqeda ukuvula amehlo inkosi angisayiphuphi ikhona ngqo ehodini la ngikhona hayi ukuthi ngiyayiphupha isikhona siqusayo ibuza ithi kwenze njani ngisho baba akuhambe kodokotela bathi ngeke ngiphinde ngihambe esingezansi kemsafa sifile ibuza inkosi ithi wena uzokubhlungu kuphi ngithi mina yobhlungu baba ngiqala ukubuzwa la eqolo kuphela kuyaphezulu ngezansi kundikindika ngizwa lutho iphinde ibuza inkosi ithi uthi kubhlungu kuphi wena ngikhombe la eswini ivele bhuti iphenye inkosi ngemuva emjiveni wayo idonsa istropo ngicabanga ukuthi istropo yasadla seyinkabi ukubopha inkabi idonsa sona inkosi istropo ithi ngikhombisa ukuthi kubhlungu kuphi ngikhomba hayi baba kuqala kuba buhlungu la okhalweni kuphela ivele ibhluke la emlenzeni ilikhweca malikhweca ingenele ngaso istropo ingishaye ngaso maye ngishaya la ngishaya khona same time uhlungu yabuza ungishaya uyanyuka ushaya emzimbeni ushaya inyaweni uyanyuka yayingishaya inkosi ezingikhumula ibhluke lonke ingishaya nangemuva namanje nginemvimbo la ngangishaya khona inkosi ingilapha ukuthi ngihambe namanje nginemvimbo konke lapha emathangeni mina yeah mase qedile lapho ke isuke lapho inqoqo ibhuku imboze ngenakho ngeshidilele engibathiswe ngalo ithi inkosi kubusiza sengulaphile imdokotela ophethe bonkodokotela baganga ngawe lapha angufuni lapha hambe ekhaya ihambe mayihambe inkosi bhuti ibuye mayibuya nakhona kuphinde kube ngazuthi ngiphupha umuntu uyangimemeza maye ngabe ngimemeza
mangabe ngimemeza inkosi ungimemeza ngegama likaMavuka ekufeni. Mangivula amehlo futhi inkosi ikhona bhuti ehodini, angiphuphi ikhona ngqo. Mangiwavula amehlo ivela inkosi ithi vuka Sithandazi, sewumthandazo kwa4. Yahlabela inkosi ethi uSimakade-ke yawuhlabelela. Mina kulo mzuzu ngisho lento eyishoyo angikwazi ukuhlabelela, ngimlandela ngemuva iqede. Ethi Nkosi yethu Simakade phambi sacela ube khona ekhona nawe anye nante anye nathi. Yahlabelela bhuti inkosi iyaqeda. Mangabe sithi inkosi asivala amehlo Sithandazi, mangiwavala amehlo mina ngifuna ukuyibuka inkosi ukuthi ithandaza ithini. Bengijwayeleke mina bhuti vele ngikhonza ukudlala. Mangiyibuka inkosi mangivula amehlo bhuti iwavalile amehlo kodwa iyashintsha kube ngathi lo muntu osehlabelelweni nogqoke ingubo ezimnyama uqala wendlela kuphinde ube inkosi uNyazi. Lento idlala uyathandaza kodwa ngimuza uthini. Yathandaza yaqeda mayithi amen. Mangiwavula amehlo yabuza athi ufuna uShemba kwenzele ini? Ngathi mina baba ngicela ukuphila. Wathi inkosi kubusisa uzophila wahamba. Lifika inesi ekuseni, inesi lizongigeza lizongishintsha nePampers lele ngifakwa lona. Emqondweni bhuti kube nokuthi kimi amanye amanesi bhuti ey'bhedlela ayenza ukuthi omunye umuntu ashone kade engeke ashone. Mina amanesi ayenokuthi ngiyagula ekhanda noshefu bengudlisa ukuthi bengifuna ukuyibulala. Ayingayikhola indaba ukuthi khona into ababengidlisa ushefu. Leli nesi bhuti ngingakhulumi mina ngezwe wathi sengiyakwazi ukukhuluma. Kube nento ethi hayi bhala phansi njengoba uhlala ubhala phansi. Ngibhalele inesi ngithi othi hayi ngizwa ukuthi ngicela ukuyochama. Inesi bhuti lingitshela ukuthi bhuti ngani ufakile isigubhu somchamo lapha chama nale ipipe ulifakile. Ngilibhalele inesi ithi nayi leli ipipe leli ibhlungu mangabe ngichama ngalo. Ngicela ukuya toilet lingithethisa inesi ithi hayi bhuti angizukuyimela mina indaba yakho iguli iziningi engizoyisebenza lapha. Mina ngiphike ngothi emqondweni muthi ngeke uzungigeze namuhla. Mina bengithi mangigezwa bhuti bekulandwa into eyitafula ibekwe pheke ombhede la kimi. Kubekwe indishi nje uThailand nakhona hayi uthi uyageza usuku usula ngoba kugcojozwa nje amanzi lapha ethawuleni limanzi isusula. Ngiligade lapho lenesi ifike libeke indishi lapha netafula malithi lolanda into zokugeza ngiyikhahle lidishiwe laphana mina ngenyawo. Kunokuthi ibhuti inesi lithusa ukuthi mina imlenze siyasebenza qale phansi lingithethisa hayi bhuti ngeke ngize ngimele indaba yakho ngoba nenkani mina ngisawulanda odokotela. Limlanda udokotela mabe buya udokotela lapha mayengena udokotela eminyango uNdimande noRahman. Ngivele mina ngingabhali phansi ngibatshele ngomlomo. Tshela udokotela uNdimande naye udokotela ngicela ukuyochama. Athuke leli nesi lethu lithi awubhote ngihleni nawe kanti lapha uyakwazi ukukhuluma ngomlomo. Ngithi sisawume kancane ngikhuluma udokotela ngicela ukuyochama. Lingcengeke iNdiya lelo Rahman udokotela athi hayi ngeke uzokwazi ukuhamba. Amandla kuwa wakabikho ukudla ngathi awukakudla ubudla ngamapayipi. Uzothi uhamba lapho uphelelwa amandla. Ngivele ngikhale mina ukuthi mina uShemba ufile usuthe ngizohamba. Lingibuke bhuti udokotela ngibuke emehlweni nahla ngizele inyembezi. Athi ngempela uShemba ufile ngithi uShemba ufikile. Athi ubadi ngithi uNyazi athi likhona lithe ngizohamba mina. Livele ethi hayi mayisho njalo sicela ukuthi nakho ngilanda ngibiza amanesi amabili. Lithi ngicela ningiphelezela yena nimgade mangabe yewa nizomgada omunye ahambe ngapha kwakho omunye ahambe ngapha. Mayekhipha amanesi amabili kube wona ngigadile ngahamba bhuti ngisuke ewodini sibheke etoilet ngangihambela mina ngeenyawo ngabanjiwe amanesi lokho egade uthi ngizowa ngihamba ngeenyawo ngaze ngawungena etoilet mangifike etoilet ngifike ngibathi uthi hayi cela ningikhipheni ipipe leli libhlungu bengikhiphe lona ipipe ngikhulule sibuyele ewodini. Masifike ewodini udokotela ngibuza ethi awukhathele ngithi angikhathele athi udokotela uxhume ngibo ngaxhuma ngaze kwakabili mangixhuma kanti udokotela akayikhola lento ethi hayi awuthi ukuhlala phansi kancane ngihlale phansi avela abhala ifayili lami alibhala ifayili alibhale anginikeze ifayili ethi thatha leli fayili wedwa leli
ulise reception uzofika usister ufuna usister waButhelezi umnikeza lona le file ngihambe kanti udokotela kusho ukuthi ufuna ukungicheck ukuthi ngiyakwazi ukuyihambela ngilithatha ifile elibhuti mina ngihambele ngiyofika e-reception ngifike ngifuna usister waButhelezi bengikhombise ngimtshela ukuthi awuthe udokotela ngunena ifile walifunda kancane udokotela lo sister waButhelezi ifile waqeda wathi awukwanti wena uma vuke ekufeni ngathi mina yimi wathi cela ungixoxela mfowethu kwakwenze njani udla ushevu ongako ingozi kanje ngimchazele mina khona abantu ababekhuluma endlebeni ngababoni yiwa wengidlisa ushevu ethi pho manje wabonani ngoba phela wona wasukuphele 5 days ulele emakhazeni yini oyikhumbulayo ngimchazele ukuthi hayi mina kwafika ushembe emakhazeni waphambana nobaba bezongitshela ukuthi useyaqeda ekhaya kulungisa uzohamba ngifihla kusasa wangithatha ushembe wangisa ezulu nomndeni wakithi ezulu nomndeni wakithi kwangomkhulu nokhokho abamncenga wangikhombisa bonke abantu bangithi abangasekho kwayiba bamncenga ukuthi angibuyise sayeza safika la ebuhleni sadlula sawunyuka egcaweni ngaphapha mase ngwelisa umfula sehoza wangiphosa kulo mfula kwakuphapha makwami mangiqeda ukuxoxa le nto bhuti udokotela indiyaleza ngejubane la ehodini futhi wayijothi sengwile la reception ngendlela wayegijima ngadokotela wafika wabhalansa ngami wama ngami athuka afika ngibuza hawu mfowethu awukhathele namanje uyafika mina lapha mina ngixoxela indaba sengikhohle nokuthi ungijunyiwe sengixoxela abantu ngoshembe ukuthi mina ngivuse ushembe emakhazeni afika udokotela lapha ngibamba ngiphendule ethi awukhathele ngithi cha inalithi ezazi-ke imbhuti ezayifaka emthanjeni wavula udokotela wehlisa ibhuluku wangikhipha inalithi wathi nodlala ngathi gcwalisa impete mahhala la hamba ekhaya sayibona into ehlalele la makhona la kubuhlungu khona uzobuya uze la ufonela umvangela uxolo mina bhuti umuntu mangabe ngibuza ethi mavuke kufeni nobaba bangaki ngiyamtshela ukuthi mina obaba abanginabo ubaba ongizalayo kube ubaba omncane welambaba nobaba uxolo mina ngiyathi umvangela emakhathini ubaba kimi uyangizala mayefika umvangeli bemtshela ukuthi hayi baba sicela uthathe le ndoda uhambe nayo ekhaya ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi esibhedlela awuphumi ney'mpahla lezi zakhona uye nazo ekhaya kuyakufanele ekhaya bekulethele iy'mpahla zokushintsha bese bekufaka iy'mpahla zokushintsha bese uhamba kuye ekhaya mayefika umvali mina nginazo iy'mpahla angibuza osize ethi awundoda ngigqokisize bangimtshela impahla osize ethi kulungisala estation wafika umvali bhuti wangithengela ibhulukwe neskipa nejakhethi wabuya kimi into enza ukuthi ngithi ubaba bhuti umvakeli emakhathini kimi waze wangithengela iy'mpahla zangaphansi athi angigqoke wathi asihambe sekhaya angifake emotweni masibheke ekhaya athi umvangeli hayibo inkosi la eGibsile awufuni ukubona unyazi ngivume kakhulu mina ngajabula ukubona unyazi inkosi yayiseGibsile 2020 sikhomboza athi umvangeli asayi ngenakuzaneni ekhaya asambe seGibsile sasiyijika imoto sasikhomba eGibsile ngesikhumbuzo bhuti ngesikhumbuzo 2024 ngoMeyi isikhumbuzo sangoMeyi inkonzo eGibsile yanikezwa abavangeli lalini izulu kubanda lalina nje izulu kubanda yanikeza abavangeli inkosi bashumayela abavangeli bashumayela kuthe ngasekugcineni waphakama umvangeli umakhathini akashumayelanga into akayikhuluma wanje umvangeli umakhathini kwampukunyoni emnothweni wathi bayabonga ushembe uNkulunkulu bavusela umntwana semancubeni eseshonile ukhona khona lapha phakathi kwethu yayivala inkosi mina bhuti ngayikhetha ngiphuma yena kuze sibhedlela ebusuku eGibsile ngayikhetha inkosi ekseni ngiyesabatha umvangeli afonela ubaba ongizalayo ncube phutha umfike la eGibsile esikhaweni afika ubaba mina ongizala wayefundisa ubaba uXolo ukuthi mawaphambi kwaShembe kukhulunywa kanje noShembe kukhulunywa kanje asho umvangeli ethi hayi ngizonisa enkosini mangabe sekuphuma isabatha lasemini ungena inkonzo yasekuseni iphume yasemini esiyise umvangeli kulayini mayesisa kubulayini abantu ababephambi kwethu babe u6 ulayini okuyofika inkosi vele ngubo emhlophe asikayigqoki abashomali bathe mina ngigudle eceleni kwakhe baba ngigudle eceleni kwakhe mangabe sigudla bhuti ngiguqala eceleni kwababa mangilunguza mina ngifuna ukulunguza lo muntu onikelisayo phambili ivele inkosi ivusa amehlo inkosi unyaza vele ehlanga nami vele ngikhala ngitshela ubaba ukuthi mina baba nangi lo muntu enganginayo wafika emakhazini wangilanda baba buze muphi ngithi mina ulapha phambi kwethu enkosini siyavele sengiyakhala mina anikele phambi kwethu inkosi imnika isibusiso sathi singakafiki bhuti singangananga umama angithi kuya kube netafula phambi kababa la uma unikelo inkosi yasho kuqala athi awumncube senifikile mangibuka ubaba uyaqhaqhazela ujulukile ngaze ngathi mina ubaba esiqhaga kangaka ujulukisa umbuzo nje ukuthi sesifikile adide kubaba ithi inkosi khuluma mnomzana asho baba inkosi yamakhosi ngilethe nayo le ndoda yadla ushevu yashona yavuya ekhaya sengilungisela umncwabo yaphapha amakhazi mase ngiyolanda isidumbu kwathi uphapheme ivele inkosi bhuti umthulisi ubaba ithi awuthi ukuyibamba mnomzana ikhombe mina ithi wendoda tshela uba usahlangana naphi mina nawe ngicabanga ukuthi mfowethu njengoba lokho siqalile ukukhuluma akwazi ungizwe nginamalimi eGibsile kuphuma ngisho elilodwa ezithi ngiyakhuluma enkosini
kwangathi nje ulimi ligcwala umlomo kwangakhulumeka yathi inkosi hayi le ndoda ngathi iyasaba ukukhuluma yathi ndoda yakhumbula mina ngifike emakhazeni kuwe bathi abashumani mawukwazi bothi amen athi amen yathi ezulu umndeni wenu yakhumbula sifika khona athi amen yathi ebuhleni yakhumbula sifika khona athi amen yathi hayini ebuhleni bohamba kahle kukhona le mhlabeni angale kweliza kukhona umuntu uma eshona uqala ezulu umndeni wakubo bese umndeni wakubo ukudlulisela ebuhleni wathi emfulana sehuze la sasiphosana khona unqaba ungena uyakhumbula athi amen wathi inkosi ikubusise ezulwini sesine sakho uyobe usekhona isuke itshela ubaba ithi mina kwafika okhokho balomfana abangusibani ubaba la ngamagama inkosi ubani nobani usho nje ubaba esuke bashe eqhugwane emenza umsebenzi wathi yaba ngicela ukuthi ngibuyisele ndoda emuva ibuze ke inkosi akudleka ngithi ukudla mvume yasuka bhuti inkosi yabona umuntu angathi uyacabanga yayingathi yacabanga inkosi ithinta umuntu wokuqala nowesibili nesithathu nesine yathi ayiphuthuma ilandela amafutha makulanda amafutha mina nginokuthi mhlambe amafutha phela okuthosa ngazikhuluma ngamapha amafutha abuya amakhosana abuya namafutha uvaseline mayibuya novaseline ibuya ingqondo ukuthi nawo lo vaseline wafika nomvangele esibhedlela iwuvula inkosi kwapune ngomune lo vaseline isulele ethawuleni ayiphethe ithawule emhlophe isulele ethawuleni phinde futhi iqale phansi ithinta umuntu wayo oqala nosibili nowesine ithinte yonke phinde ithi ayilandele ubisi landa ubisi long life ipint ilivula ifaka umune phakathi mayifaka umune but ixukuze ufakile umuntu iqede ukhiphe ithi indoda nanku ukudla ozokudla ukudla kwespoon nayo yonke into edliwayo ungayifaki emlonyeni uzozukudla mhla 26 December ukudla 2 May esikhombuzweni ubisi ithi uzobe lithenga esitolo mhlawumbe i6 pack ufike ekhaya uthele lo leglasini lo lasesitolo bese lo inkosi elifaka umune ngiqale nge-teaspoon ngifake khona kodwa ngiqale ngidle lo vaseline isuke ikhipha isibusiso kubaba into yokuthi ncube uma ufike ekhaya ufike uthatha inkomo nembuzi uyihlaba imbuzi umbike lo mfana ukuthi usezalwe kabusha ngoba uzohanjelwa abafazi nengane abangale emndeni babhala ukuthi akekho ufuna uqale phansi azalwe kabusha hambe kubaba afika kwenza masifika bhuti ekhaya ngibuke lo vaseline mina ngibuke lo ubisi ngibona ukuthi ayizi ukusebenza kube nongathembi ngoba ubaba inkosi emtshela athi umgadi ukudla angakudli ngigada ubaba mina ubaba mayisuka ekitchen ngishone khona ekitchen ngifuna ukudla nguphake lapha etsheni ngiyakweba lokhu ukudla ngishone nakho endlini yami endlini ngingene ngivala umnyango etani ngingene ekamerweni ngayifaka iphoni zambili ukudla ngithi ngiyakudla mangithi ngiyakudla ukudla kwavele kwabuya negazi ngopha ke manje emakhaleni sekuphuma nangendlebe igazi suke ke manje lapha ngidide maliphuma igazi kuba buhlungu lasifubeni ngijime ke manje ngibheke kubaba mina futhi ngihambe ngiyithintithe emlonyeni uphuthu ubaba angangishaya nginjalo ngigula nginjalo ethola ukuthi kade ngintshontsha ukudla mangifika kubaba ngifike ngimtshela ukuthi mina baba ngizwa kubuhlungu la esifubeni baba maye ngibamba ubaba ngiqede ngiphele kuye ngiquleke bangiquleke ubaba thatha amanzi lapha ngizame ngamanzi lutho qale phansi funa nje afonela ubaba ungidi ngidoza nemoto le ndoda futhi siphinde yenza inkinga lapha afike ubaba ungidi bengithathe bengise eklinikhi mafike eklinikhi kwamsane bathola kunamanesi lawa ayekhona ngosuku lesigameko sokuqala baba maye ngena nami amanesi ephambane naye baleka ephuma eklinikhi baba walanda amanesi sawalanda ngaphandle eyibuza amanesi hawu baba umncuba nti lo ndodana unewele nomfana wakho ethi baba kanali wena uyena impela waseshonile ubesephila sengisuka naye ekhaya eza amanesi mayifika amanesi lapha efike ngicheke isidumbu ethi hawu usaphila umfowethu kodwa ingangathi lento asiphuthumisene kwahlabisa bhuti ambulance idonse iyofika kwahlabisa nakhona sifike la kudokotela uNgubane yona dokotela oqala confirm ukuthi angisekho mangena udokotela navela phambane nobaba abaleke ashiya sodokotini wavela washayisa amanesi udokotela uNgubane amfonela udokotela sebalekile athi udokotela washiya kunomuntu ogulayo lapha udokotela kuthiwa waphendula athi angizukuza lapho mina kusena lo muntu washona ngize ngisebenze isipoke manje sekhe lapho esibhedlela futhi angibuyi akhumbuleke baba ukuthi usenomfowabo uXulu nenyanga enhle uShembe afonela ubaba uXulu athi Makhathini le ndoda leni sisesibhedlela lapha iqulekile inkosi mazokhumbula bhuti yasuka enakuze eGibsila yayiswazini 2024 kwakuyiviki lesibili umvangeli athi kulungile nginqobe ngizihamba ngiyobika enkosini umvangeli uthi uma befika enkosini ebika baba umntwana umavuke kufeni usesesibhedlela uthi inkosi baba yavela yabambelela la eswini yadlalisa inyawo yahleka yathi awu umvangeli enkosi hambani nibuza umavuke kufeni ukuthi untshontsheleni ukudla adideke umvangeli eyokudla ziwa yimngedwa adideke umvangeli ithi inkosi hayi mavuke kufeni uliyanze ukudla hamba umtshela ukuthi ngiyambona la kakhona akadla ukudla lokho ngimnike khona mina uzophila wabuya mina bhuti umvangeli esezongihleka esibhedlela sengiphapheme wathi hawu ntodana nti usuntshontsha ukudla ekhaya ngibe namahloni ngivume mangibuka ubaba ngabona ukuthi ngisindela amanesi nodokotela ubani sasekhaya sasothusana athi umvali ithe inkosi idlana ukudla kunike khona ngibuyele ekhaya mangifika ekhaya manje uthi bhuti lo avaselina mangabe kusekuseni ngoba inkosi yathi angokudla nge-teaspoon bengifike ngudla uvaselina nge-teaspoon mhlawumbe ipuni embili
bese ngimikisa lo yabisi ngendlela inkosi ayisho ngalo ngithelwa lesitolo bese lolo lwayo inkosi ngithela i-teaspoon ngifake la lento mangabe ngiyenze ekseni ubuphela u3 days ngisuthi ngathi ngidla ukudla ngqo Mawake wathi uyadla mhlawumbe icela kwami uthi ufuna ukungilinga bengivele ngisuthatha kade ngidla manje ukudla mina nge-25 December 2020 nena 2024 mina ngangidla uvaselina nobisi nganginezo inkosi ekseni nge-26 kusa ngendlela engangilambe ngayo kwangazi ukuthi kade ngigcina ukudla vuka ngigijima ngibaba ithi mzila nkatha ngizwa ngilambile namuhla athi wabayi wathi ushembe uzodla ngalolu suku lelo akiniphala ukudla ngibona bangiphakela ukudla ngangikudla ukudla lokhu ngakudla lokho ukudla mina akaze kuphinde kungigulise manje uthi mina bhuti inakhosa ubisi ngicanga ukuthi uyazi mathiwa uthenga ipint ubisi ipint makwalivula walibeka ngaphandle u3 days liyabola inkosi lelo yalifaka umune yathi ungalifaki nakho efridge ubobeka eceleni kombhedo wakho nalo vaseline kwaze kwashaya uDecember lulokhu luyileyo nto nje hlola mhla ngoMay mhla 2 lokhu luyileyo nto lungamanzi nje netest yalo mina bhuti ngokutshela ukuthi ubisi sengaze ngayeka mina ukuthanda ukuphuza bengilikhonzile kodwa itest yakho labisi angaze ngizwe ndawo ngizwe ndawo lela test lwalumnandi ngenye indlela nalo wavasena wamnandi ngenye indlela ngaphiliswa yiyo umshembe ngimbone lapho futhi ngiyabingelela abantu zamahla sengimangale kakhulu nami ngithi ngiyazidlulela la ngithola ukuthi kunendaba emnandi ekhunywa ile nsizwa okuthiwa yavuka ekufeni nami angazi ngakhuluma ngithini ngoba bengesilo nohlelo lwami kodwa lilonke nje ngasho ukuthi siyabonga kakhulu ukuzwa amazwi amnandi kangaka nabanye abasafikayo la bethembe ukuthi ushembe uNkulunkulu amen siyabonga umvangeli bhuti uMakhathini ngoba ngisho mangathi uyambuza umbuzo uthi baba ngicela ungixoxele mavuke ekufeni uvela phike ethi uvela khala into yokuqala uvela khala ethi angaze ngifike mina kulo ngane kancube uzoza umvangeli January ufonelwa ngicanga ukuthi umvangeli uMantengu uyamfona ukuthi wayibonela ku TikTok ngifaka umajolo uthi hayibo uxulu siyayibona imisebenzi yakho ufika kumavuke ekufeni esibhedlela uyomnika amafutha uthi umvangeli ake ngimbize phela lo muntu ngiyamazi mina ingane kancube leyo uyabuza hawu ndoda mina ngangifika kuwe kanti thi mina baba kwakufika uthi ngangifika ngiphupha ngithi cha wafika nyama yakho abuze manje odokotela banayo inamba yami ngithi mina ikhona baba inamba wayishiya esibhedlela amagama akho akhona ngimtshela amagama nesibongo konke baba amagama akho kune ID number akho ukuthi inamba yocingo ithi inkinga bhuti inamba wayishiya esibhedlela umvangeli yayingaphelele yayiqala ngo-018 kodwa uma bemfonela la yayingena kuye yayiqala ngo-01 ingaphelele i-8 namanje kukhona leyo nto kodwa ayisangeni yagcina yayingena kule science ayisangeni wathi umvali mayefika laphana silokhu siphikisana le nto sala laphana fika odokotela bathi inganayo baba wabhala amagama wakhe impela inamba kusiyo mabethi asiyifonele yami ibingena kuwe masuke sikufonela thina bese sikufonela le namba namanesi ayimbona yena straight babemfonela afike uthi akasafike yena umuntu omola nomuntu ogcotshiwe uyakhohlwa ukuthi ulwa nabantu ababili ngoba ukhona umgcotsho indoda yosibanibani kodwa khona lo mgcotsho lo obekwa ushembe kumuntu oyongena ngewini akubuze ukuthi ngishayelile akushaye uzukho so futhi umvangeli wafika lo mvangeli wabekwa ushembe ngiyacabanga but kodwa nje mina ngiyaye ngithi ubaba kimi ngoba ngangibona yena masiqo sakhe hayi ukuthi wayefika mhlambe ngimphupho wayefika nje straight yebo ngoba inkosi yasho njalo-ke yathi hayi mina ngangasebenzisi wena xulu ngangisebenzisa umvangeli uyena wayefika kumavuke ekufeni lapha esibhedlela uyayikhaliswa yilokho-ke kuma ngibona ngivele ngikhale ya kakhulu yabona mina kufana noma kuzothiwa naye inkosi unyazi yadlula la ngiyangibone ibandla eliza emuva wathi lifuna ukulunguza mina kuyakufika inyembezi ngibheke phansi
ngithi uShembe ngizombonela lento engambone yiyo ngisabela ukuthi mina ngambone ngenye into ngiyangidideke namanje mina saya enkosini sayobonga nekhehla kodwa insuku zonke ngihlale ngibona ukuthi akwanele ukubonga kanga ukuthi mina mfethu umuntu mathiwa ukhuluma ngoShembe kabi la emafonini bangenakho ukukhuluma kabi mina umuntu maye ekhuluma mhlawumbe enkulumeni yami ngiyangimtshela ukuthi umuntu bokhuluma ugcine efonini singabonani ngamehlo ngoba shuthi kokhuluma sesikhipha namazinyo ngifike ngisho futhi baba ukuthi baba lo ubekhuluma kanje ngawe mina ngiyazi ukuthi wangilandaphi ngeke nje ukhulume phambi kwami ngami ngoShembe suke kuba nalobo buhlungu lo ukuthi hayi akwazi ukuthi ngaba nomuntu ngiyakubuza ukuthi unazo isitifiketi sayo senakhozi i-death certificate nginayo mina futhi i-death certificate nginayo ithikithi lesamakhazeni elibakubhoza kunalo manje kunzima ukuthi ngithi umuntu engathi umuntu uShembe angazi noma khona nosafisa mina ukuthi ayisenjengane hayi mfowethu mina ukubonga nje kakhulu uShembe ngoba ngilapha mina ngiphila emseni wakho uShembe futhi ngiyacela ukuthi ngazo zonke ikhathi kungabikho into engisusa kuye noma kuthiwa ilingo zikhona kodwa angabikho esengisusa ebusweni bakhe ngiyabonga bhuti okugcina ngibonga nanokuthi ukwazi ukwamukela indaba yeah siyabonga kakhulu bhuti mdala wasa adla imali yesosi baba phela wayisaba lapha athi manje ndoda ngoba phela abantu bebenikela imali yesosi lapha soyithini ngathi mina hayizila nkatha le mali vele bengeyami imade eshonile phela ilethe kimi mina ngizoyilungisa ikhona na manje unayo i-ID khathi ilunga kulonyaka ID mina ngicishe ngaboshwa mina eHome Affairs ngithi ngokwenza ID ngathi ngiyafika khona bathi uzoyibiza umuntu ongasekho ngabathe kuyabathi uthi yimi lona bathi awubiza ID number ngekhanda ngayibiza bathi uyayiforja lento wena ngabizela amaphoyisa athi mina sambeni sengwelezana okungcono sasiye ngwelezana ngenhlahla odokotela abakhona bafika odokotela lapha babathi uthi hayi lo muntu impela wayeshonile wavuka emakhazeni insuku engaka ama-file vele abhaliwe bathi bo manje uvuke kanjani batshela ukuthi odokotela bathi hayi vele sikhuluma indaba ukuthi uvuse uShembe nathi sasazi wavuka kanjani kodwa wuye uyaphila lo bengibathe ngiyayenza i-ID lokuthiwa nje khomba ukuthi nawusekho wasula ikhathi ilunga kulonyaka senginayo manje okay ifoni bhuti ngiyiphethe ngoba njena okwesithathu ngikhanda manje lokho yafa isikhumbuzo senkosi uthi ngibe singonini April yeah sikhona la esikhumbuzweni siyonikela masiyonikela inkonzweni xa kwakuzi5 kodwa nje kwakuyisikhumbuzo April mabe sikulayini lapha siyonikela ngisuke mina futhi ngikhipha ifoni nakhona ngithi ngishutha umningi babantu angazi ukuthi kwawenze ngoba mina ngaze ngashuthana nokushutha ngishuthe isuke ifoni ngibhekise enkosini kodwa inkosi ayiqhelile inkosi yavusa nje amehlo yavela ifoni yachitheka inki yabamnyama yashunqa la speaker ngethuka ngayifaka ephaketheni size nolayini size masofika kula line la umshumayeli ngihamba naye mayifika ethi uyahlambuluka vele inkosi imbuza ethi mshumayeli awume kancane uyakutshela mavuke ufuna usebulala ifoni thuke mina ngibheke phansi ithi inkosi khipha ifoni noma mavuke ufuna ikhombisa umshumayeli ithi ngiyayikhipha ifoni lapha ngizayichofa vele imnyama ithi inkosi ishona ukuthi ifoni ibulawe yini kula bantu enabo kulayini ithi ngiyakhuluma qale phansi ngakhulumeki ithi inkosi khuluma ukhululeka ngisho ukuthi hayi bengithi ngiyashutha asuye ifoni ngayibhekise enkosini yabamnyama kathi inkosi kubusisa ungaphindi ukwenza lokho Shembe akashutha kwaba kanjalo-ke mntakababa manje ngihlele namalensa nzima ka ukuthi ukushutha ama-4 cha unakuthi igenge eningi mhlawumbe kuba ngcono kulaba basuke ngathini mhlawumbe yenza umsebenzi kaShembe ngasho njalo kodwa nje egengeni lenenye namakhosana nakuthi indaba njalo ubaba ubona ubaba uyashutha wena ngiyaye ngikhuza ukuthi hayi umuntu engakuvami lokho engakujwayeli ngisuke ngikushiswa yilokho-ke umuntu mangisuke ngithi nayi ungayishuthi inkosi ungayishuthi suke ngizaba leyo nto
Ngishithela abantu kodwa amafoto bethi Yeah. bekungamele ngiyithathe le ndawo. Vele uthi baba ngicela ukukushuta kusasa. Hey, Vele uthi uthonike. Inzima le. Iyabopha. Asidilithe le phathi ngiyadla. Hey, yabona. Angithi manje bese siqedile indaba yokufa. Manje uyisholani-ke le elwanami manje. Mina ngasho ukuthi kanti ngoba wenza umsebenzi kaShembe mntamkhulu. Mina ngasho lokho ukuthi isibuso esikhona inkomo kaShembe wathi umvangeli mangimbuza ngathi mina baba angazi namanje ukuthi uShembe ngizoyikhokha ngithini inkomo yakhe. Wathi mntakancubo nafanele utshele umuntu ukuthi uShembe uNkulunkulu. Yona ndlela yokhokha ngayo inkomo kaShembe leyo. Uxoxela abantu manje mina ngingaba nginayo lenhliziyo ukuthi ngoba kuseyiyo umsebenzi kaShembe lo wenzayo futhi angiboni ngaba khona inkinga noma uzokunikelela futhi nawe. Ngicabanga lokho. Ungibulele kodwa yeso. Siyabonga. In the Bankulu. In the Bankulu. In the Bankulu. Nkosi yamakhosi.
In the Bankulu.